Ikwezi FM Youth Month 2026. Lihlonipha ubuqhawe buka June 16. Jesus said this about your identity in Matthew chapter 5 and verse 13. Ihalalisa amandla enhle yanamuhla. Ikhuthaze kusasa ligcwele ukwethemba, inhloso namathuba. Sinalenkundla namhlanje sinane dialogue sizoxoxa nabantu abasha. Sithe ke sibe nalenkundla evulelekile nenhle kakhulu yokuxoxa ngezinto ezithinta umphakathi njengomsakazo womphakathi. Uyasazi imlalo Khwezi ukuthi siumsakazo oqinisekisayo ukuthi uma futhi kakhulu onyakeni la kuza khona ukhetho siyaxoxa ngezinto ezithinta umphakathi ngqo. Uyawusizwe simeme ngisho amaqembu ezepolitiki ezoxoxa nathi. Nasi ke indaba ethinta umphakathi ithinta abantu abasha sithatha sixoxe nganyanga abantu abasha. Kodwa singangeni kukho konke soqala ngosiko lwala ekhaya olazi Khwezini. Ngizocela kuqala sivuleni ngomthandazo kafushane bese ke siqala. Asithandazenika. Nkosi uJesu siyabonga ukuthi usihlanganisile ngakuleli thuba nabantwana bakho bevele indawo ezahlukahlukene. Siyacela uNkulunkulu ukuthi ube kanye nathi kule ngxoxo ekhethekile soba nawo namhlanje emsakazweni iKwezi FM nabalaleli belalela ekhaya. Sicela konke sokuxoxa kube nomoya wakho, kube nokuthula, kube nokubambisana, siphume nezisombululo kwizinto ezithinta izwe lakithi laseNingizimu Afrika. Amen. Njoba singishilo ke emlelo Khwezi ukuthi ziyenzeka izinto eStudio D emsakazweni iKwezi FM. Ngizokuchazela nje ngikubeka esithombeni ukuthi ubani esinabo la ngaphakathi, kodwa siqale ke ngendlela yakhona nefanelekile. Ngiyafisa ukuthi la ngimeme eqala ihhovisi noma umphathi wehhovisi leze inhlelo emsakazweni iKwezi FM, umnumzane usaziso uMtaka Dlamini. Le ngxoxo sinawo namhlanje ihleleke ngenxa yehhovisi lakhe elithinta inhlelo zomsakazo. Mfowethu asikubingelele sekuliphi ithuba ubingelela abaleli bomsakazo. Nkwale Nkosi asibingelele sibonge kakhulu ngethubo siphalona namhlanje mina ukuthi sizohlanganyela kule ngxoxo ekhetheke kamnandi kanje ehlelo umsakazi Radio Khwezi ngokubambisana neLitholi Museum. Mfethu siyabonga ukuthi sibe nalo lusuku olufana lolu. Mhlambe sibeke esithombeni uqhamuke uvesini leinhlelo kodwa futhi ugqoke ikepisi lemanagement noma uphathi bomsakazo emsakazweni iKwezi FM. Kungani sinale ngxoxo namhlanje? Ibaleke ngani? Umsakazi Radio Khwezi ngiphinde ngibingelela ama guest aphambi kwethu. Sanibonani? Sanibonani? Ya njengoba uyizwela ukuthi sine audience ephila kanjani na panelists siyababingelela bathatha isikhathi sabo bezoba nathi. Mfowethu Mkhwanazi njengoba usho nje umsakazo Radio Khwezi management iyakholela kakhulu nje ukuqala kwalomsakazo bokukhonela ukuthi umphakathi uthole isombululo nama solution ngenxa yokuexista kwale radio station. Kungaleso sizathu ke sijabula kangaka ukuthi makwenzeka lokho kufulfilla inhloso yomsakazo Radio Khwezi ukuthi ngaphezulu ukuthi siya entertainer siya informa kodwa siyingxenye yama solutions emweni ebhekene nabantu abaphila la esisakazela khona. Njengoba sikhuluma namhlanje nje into epractical kakhulu ayiphelele njengamanje audience yethu ngenxa ukuthi umphakathi usukumile wadeleka ngenxa ukuthi unezidingo. Lokho ke kuthatha ukubeke ukuthi sithombeni asikakafiki lesifuna ukufinyelela khona njengezwe kodwa ngokuexista kwama radio station afana neRadio Khwezi anikezela amathuba afana lawa nezingxoxo ezikhethekile ezakho ukuthi umuntu la ihlezi khona akwazi ukuthatha ingqomo ephilayo. Ngaleso sizathu ke sivulelekile namhlanje sixoxe lezi ndaba. Njengoba mfethu sifeza inhloso yomsakazo okukufundisa kodwa futhi ukwazisa kanjalo ke nokuqeda isizungu phela njengoba kujwayelekile. Siyakwenza konke lokho mfethu. Mfethu sizokhuluma lengxoxo kafushane nje sisonyakeni la khona sithi sikhumbula abantu abasha eNingizimu Afrika. Sithi mfethu beku umbungazo omkhulu kulonyaka 50 years yenzeka indaba ka1976 laphana eSoweto mfethu. Mhlambe ukuthi kuqonda nesikhathi sifana leso kanti sibheke futhi ke kutheni unyaka wokhetho njoba wazi sivotela ohulumeni basemakhaya. Kungani kungathi sigcoke kahle lezi zinto zihlangana zihambisana? No, iphuzo libaleke kakhulu kwale Nkosi lelo ukuthi abantu abasha yibona abane amandla ukuthi bashape ikusasa lezwe lase South Africa. Sinama organization ama activists abanzoyeza meqhubeka ngifisa ukuthi ngisho obana bakhona kodwa abasukumile nabo ngenxa ukuthi bafisa ukucontribute esimweni ngoba sesiyadlula endabeni ukuthi sasibhekene nelanguage ye-instruction ngonyaka ka1976 50 years ago. Sesidlulile kulokho kodwa njengamanje sesithanda abantu bayafunda. Sinama organization esiwamemile obonayo ukuthi irresponsibility abayayithathi ngokugcwele. Bekumele kube la phakathi kwethu sinabantu abafana nabo NYDA okuyibona phela abaxoxa ngcono abantu abasha kodwa ukuthi awunayo indlela yokucommunicate nabo eqondile.
ngaleso sizathu namhlanje sifika la no confirmation from ohlangothi lapho lezi zinto ke zikuthatha zikubuyisela ekuthaneni abahlali baseningizimu Afrika kubalekile bengagwebi uhulumeni ngokuthi behlale bengafuni ukunyakaza kodwa abaqinisekisa ukuthi banabantu aba-right okuthaneni bashape ikusasa lezwe lase South Africa kulo 50 years sithi abantu abasha benzani ngalesa sikhathi abantu abasha baphila kulo 2026 benzani ukushape ikusasa lezwe. Mfethu ngikudedela asisho ke sithi ke le debate noma le dialogue sizoba nayo sibambisane neLuthuli Museum. Yeah. Ezenze ku Groundville. Siyajabula kakhulu ngoba idlelwane sihlesi nabo neLuthuli Museum ngoba sinento ecommon nabo abafisa nabo ukuthi umphakathi uthuthuke nathi iRadio Khwezi kusenhlizweni yomsakazo ukuthi abantu sibasakazelayo bethuthuke futhi mefika ikhathi bathatha izinqumo njengoba dosho sithabhekena ngama elections banakho konke okuphathekayo ngoba inhloso yomsakazo ukunikezela lama platform kubantu abathindekayo bakwazi ukuyipresenta nomphakathi ukwazi ukuzwa uhlunge kahle ukuthi lokho esikuzwa kuyikhona kuzokwenzeka nina. Siyabonga kakhulu ngifisela wonke umuntu ophakathi lapho ukuthi ebe nesikhathi esikahle ukuthi makuphela show 2 o'clock kube uthi nolalele ekhaya nje obelalele si live nje athi ngokuhlala kwami nomsakazi Radio Khwezi kulama hour kade siwanikeziwe impela ngiyisoli no phakathi lapha amephuma lapha ingqondo yakhe kukhonto enzakalile kuyona asibe nesikhathi esihle sithokozela inkulumo elandelayo. Sibonga kakhulu kumphathi weinhlelo emsakazweni Khwezi FM. Ngicela simuphe nje likhulu ihlombe. Ngiyajabula mlelo Khwezi ukudwebela nokukunikeza isithombe ke sila iStudio D namhlanje sinesikole esizivakashele sesikwazisa ke manje ivakashi zethu iNondenisa Secondary School evela endaweni yasoZwathini abafundi abangama20. Cela sibaphe likhulu ihlombe. Asithi halala abantu abasha halala. Halala abantu abasha halala. Phambili ngeyouth phambili. Phambili ngabantu abasha phambili. Sibonga kakhulu siyajabula ukuthi sebekhona emsazweni iKhwezi FM njobe shilo udlamene kafushane ukuthi kukhona abanye abasebesimamemile esinye isikole abangakafiki sizobona ukuthi ke kuhamba qhubeka kanjani mabefika bazongena nje ngokuthula sobe sesiqhubeka. Ngivumeleni ke futhi ke ngisho ukuthi ke sinehambeli zethu eqavile njenga namhlanje inhlangano ezahlukahlukene ezenza ukuthile emphakathini ezenza umnyakazo othile emphakathini ngoba azenelisekile ngezizinto ezikhona. Kodwa sizothi ke ubathula ubazi ukuthi sinobani emsazweni iKhwezi FM. Ngizoqala nje ngithule lapha ke usibali wami uMr Mxolisi umntakanyuswa ovela kwaZulu Natal Christian Council. Mr Nyuswa simuphe likhulu ihlombe thina. Bese ke eduzane kwakhe sibe lapha ke nomnumzane uSilindo kuhle umntakazondi usomnotho lwesinaye economist simuphe ihlombe. Okay, bese ke emva kwalokho ke sisuke ke bafethu siya kubantu ke abenza umnyakazo omkhulu kulezi insuku lezi. Sikhuluma nje sinalo June 30 okukhulunywa ngawo yingenxa yalenhlangano le ebizwa ngeMarch and March. Ibizwa ngani bantu abasha? March and March. Okay, sina mfethu ke lapha uxolani umntaka Gumede. Ngitshela ukuthi ke usihlalo weMarch and March phansi kweKing Cetshwayo district municipality. Siyakubingelela ke siyajabula sibe nawe Gumede. Mhlambe senza kanje ukuze bezwe abantu ngizomcela nje ukuthi uzinhle avela agijimezela eduzane kwami ngokukhulu ukusheshsha ovela khona lokuthula imuseum ngoba usezoba khona bese singena kwingxoxo yethu ke sesikhuluma abe nje namazwi amafishana amabili amathathu sizwe asho naye ukuthi ke uthi woza kumina sondela kumina ume nje la eceleni kwami khona bezokubona abantu ngama ngapha. Uzinhle umntakanyembe uvela iLuthuli Museum ebambisene neKhwezi njobe eshila umphathi wenhlelo usaziso umntakadlamini. Zinhle sinale dialogue namhlanje sichazele why sinayo kafushane ohlangothini lwemuseum Luthuli Museum. Sanibona. Ngicela ukubingelela ihambeli zethu ngokuthi zi-honorishe ihloniphe lolu suku lethu enkosi. Bese ngibingelela iKhwezi nazi nabahla abafundi abandla onana yabo akuve kubalekile ukuthi nize la nathi namhlanje ngoba yabo njengoba sila uphakamani ngimzwile kodwa ngicela ukuzisho mina nguzinhlwa kanyembe ngivela eLuthuli Museum. So njengoba ngila sihlangene neRadio iKhwezi nje alivele isithanda iKhwezi alivele uthanda umphakathi lihlale lenza lama programs lawa amahle ukuthi sifundise. Kwasekenzeka ke ukuthi lama programs lawa ala eKhwezi aya aligna nama programs wethu eLuthuli Museum. Niyazi iLuthuli Museum?
Okay, iLuthuli Museum isikhungo saChief Albert Luthuli esise-Groundville. So i-mandate yethu kahle hle ukuthi si-uphold ilegacy kababa Chief Albert Luthuli. So ikhwezi-ke nabo bane-mandate yabo kodwa uPhamane ezoyichaza kahle kodwa thina sesiyazi ukuthi siyakwazi ukusebenzisana nekhwezi ukuze ethi mandate siyenze ukuthi sibe ne-platform sithole le-platform le. So njengoba sihlangene-ke la isikhathi esihle lesi especially kumnandi kakhulu khona abantwana kahle hle njengoba sila manje celebrate u50 years since iSoweto uprising. Ngiyacabanga ukuthi njengabantwana you even know it better than me. So njengoba celebrate u50 years welokhuzana weSoweto uprising, so sesathi kuhle ukuthi ke simeme abantwana abancane because abonje mina sengimdala manje sengiyahamba sekufanele legacy isale kunina abantu abancane ukuthi nifundiswe ngama issues ase South Africa, nifundise ama issues so that nina nizokwazi ukuthi nibe ne future engcono kunathi, nizokwazi ukuthi kube khona umhlahlandlela nizo understanda ukuze izwe leleni South Africa nikwazi ukuthi nilenze libe indawo engcono. So njengoba sila i-chance yenu ukuthi nilungisa South Africa, mina njengoba ngivelele iLuthuli Museum kahle hle njengamanje ekulungiseni izinto njengamanje siphezulu komhlahlandlela wokulungisa isinqumo esakhishwa ngokushona kababa uAlbert Luthuli. Ubaba uChief Albert Luthuli kahle hle washona ngomhla ka-21 July ngo-1967. So i-inquest yangaleso sikhathi ngo-1967 yakhipha ukuthi ubaba uChief Albert Luthuli wayeshayiswa isitimela. So nizokhumbula-ke nina niyazi kahle kangcono ngaleso sikhathi uhulumeni wani wobandlululo. So okwethu thina ndle emnyama kwakukuthi sithathe isinqumo esisinikezwa yini uhulumeni wobandlululo. So kwahamba sonke lesi sikhathi mina njengoba nje ngisebenzela iLuthuli Museum ngenza iPR kade ngihamba ngikhuluma ngithi mina uChief Albert Luthuli washayiswa isitimela. Cabangani-ke last year yavulwa inquest last year ngo-April. Yavula inquest eHigh Court, kwangeniswa ubufakazi obusha, kwatholakala ofakazi abasha abalaqulwa icala. Kodwa manje ke umehluko phakathi mase kwenziwe inquest ihlukene ayifani ane murder case ne criminal case. Where criminal case kufanele ukutholakale khona ukuthi ubani obulala ubani bese eyaboshwa. So kwaku inquest. Mangabe ku inquest the main aim was ukuthi kutholakala ukuthi kanti kwagcina kwenzekaleni ngobaba uChief Albert Luthuli. Mhlambe niyayibuza ke ukuthi why are we even having this inquest about Baba Luthuli? Baba Luthuli nje shortly is the first African person to be awarded a Nobel Peace Prize in 1960. Okay, that's another story for another day. So inquest iyavulwa ke last year. Mangabe ivulwa bangena ubufakazi, mangabe sebungenile ubufakazi, kwase kuyavelwa ke ibench ebihleli last year. Isibuka ubufakazi obungenayo base beyabona ukuthi no, ngobufakazi obulethwayo there is no way ukuthi uChief Albert Luthuli wayeshayiswe isitimela. So sonke lesi sikhathi uhulumeni wobandlululo wawusitshela ukuthi uChief Albert Luthuli ushayiswe yini isitimela. Kodwa last year inquest yasiyashintsha. Inquest yasho yathi no, uChief Albert Luthuli kahle hle wa assault. Ukuchaza ukuthi washawa. So angifuni ukudla isikhathi esiningi saphakamani kodwa ilokho. So okubalekileke bantwana ukuthi nina kufanele nihlanganise si celebrate i50 years yabani yeSoweto uprising. La kuvela khona amaqiniso. So njengamanje yours is to start now learning so much that you can learn about South African history and see la khona ama gaps, because now we have these platforms so where you guys can start knitting and see with the gaps there and then see and learn as much as possible to correct history ama narrative lawa kade singenawo. Enye into bese kuba iway forward. Yabo nje wakhulunywa la manje forward. Ngicela mase nibabuza imibuzo ngwabehleli la. Nibabuze ngemali. That's the most important thing for you now. Mase bekhulumile baqeda manizwa ukuthi abasho lutho ngama economies ase South Africa. Ngisho ubuza ukuthi abasho ngolutho. Ngicela nibabuze ngama economies ase South Africa. Ngicela nibabuze ngecurrency ase South Africa. Ngicela nibabuze ngokuthi njengamanje amaphi amazwe ane currency engcono kuneyini. Njengamanje nena neRand. iRand imaphi amazwe angcono kunani. Ngifuna nibabuze ukuthi mangabe seniqeda umatric nina lo 5 years lo wokuthi you are actually will be shaping your lives, because nina 5 years nima seniqeda tertiary yokushape your lives ukuthi niyapi niya eGermany. Why? Because iGermany ihweba ngama euros. Noma niyapi niyakephi niya eFrance. Noma niyapi noma niya eUSA. Okay, fine, USA nezo agwisha, but still US dollar has ama powers amaningi kakhulu nawethu. Nibabuze ukuthi why kufanele ukuthi nihambe for 5 years niye eGermany bese niyabuya nizoqhubeka uphakama. Ngiyabonga. Ngiyabonga, simshayela izandla izinhle. Siyabonga kakhulu uvelela uLuthuli Museum, siyabonga kakhulu uPublic Relations Officer wakhona.
Asigijimeke ngenxa yokuthi sifisa ukuthi sibambe isikhathi. Asisho ukuthi ke mlalo Khwezi uma ungakwazi ukuthi usidonse ku 90.5 noma ku 107.7 FM kodwa ungangena futhi ke laphana ke useshe ikhasi lethu ka Facebook usesha njengo Radio Khwezi la uzosithola khona ukwazi ukusibona bukhoma ukuthi kwenzekana e-studio. Kanjalo futhi ungangena sekhasini noma ngangena futhi na kwinkundla yethu ka YouTube nalapho usesha njengo Radio Khwezi usilandele ubabone labafundi ubone futhi ke nabahlonishwa bethu abakhona abavela kwinhlangano ezahlukahlukene. Ake sithi ke nje imithetho emfishane engifisa usibambisane kuyona sesingena kwisihloko sethu sokuqala sokhuluma ngaso kodwa ngakheni kwimithetho ngiyafisa ukuthi uyiqoqa nje inkulumo yethu namhlanje so thinta cishe ingcenye eziyisithupha ngifisa sikhulume ngabantu abasha njoba sinabantu abasha la kuyinyanga yabantu abasha 2 sizokhuluma ngendaba yokuqasheka yemsebenzi. Number 3 ngifisa sikhulume ngendaba ethinta i-education system yethu isimo sezemfundo sase South Africa njengamanje. Bese futhi ngiyafisa sithinte lento ye-migration asikwazi ukuyishiya yingakho sino match and match la ngaphakathi. Siyabona kwenzekana ezweni lethu ukufika kwabantu ngendlela engekho emthethweni eNingizimu Afrika bafike bahlale. Kodwa futhi kufanele sibhekeke ikusasa asikwazi uxoxa bese sigcina la kodwa kufanele sidwebe indlela ebheke phambili uchaza ukuthi siyacabanga ngabantu abasha sikholwa ukuthi niseneminyaka eningi esenisazoyiphila kufanele sibe ne South Africa ngcono. Kodwa ke siqalana sizoxoxa izinto eziserious kodwa sixoxe ngendlela enokuthula, right? Ngiyangizwa? Is serious lezinto kodwa sixoxa nje ngendlela enokuthula asidinga ukumemezana la. Number 2 ngizoba nemibuzo engizoyibhekisa kubahlonishwa bethu la ngaphambili. Engifisa nilalisise ukuze uma unombuzo nawe ungenza nje inote noma uyibambe nje ngqondweni yakho ukuthi ngifisa ukubuza la ngimzwile phendula kodwa ngifisa axakise nala. Number 3 ngoba sofika isikhathi sonikeza ithuba nibuzele khona. Okunye kubalekile futhi ke kubalekile ukuthi uhloniphe umbono womunye umuntu kungenza ukuthi awuvumelani naye lokho akushoyo kodwa into ebalekile uhloniphe umbono wakhe. Bese ke okubalekile futhi kuzosiphamisela isandla nje masudinga ukukhuluma ukhona lapha na umlingano wami ukelwa kaZwido kuyena ozoza kuwena ne-microphone bese ke sikuneza ithuba lokuthi ukhulume. Ake ngisho ke ngiyacela ukuthi isikhathi sisazise ngoba sesisebenza ngesikhathi usitike esikhathini esikuneze sona uba mfishane uyiqoqa into yakho ukuze izwakale imifishane. Ake ngenze umehluko ke kunento ebizwa nge-dialogue nento ebizwa nge-debate. Lokho esinakho thina namhlanje ukuthi thina sine-dialogue. I-debate mayichazwa inhloso yayo ukuthi kube ne-argument siphikisane bese kugcineni futhi umuntu usuke efuna ukuprove i-point. I-debate leyo. Kodwa thina sizoba ne-dialogue ngoba sifuna ukuthi sibe ne-mutual understanding uqondo okufanayo eyintweni. Ngibuza ngoba ngifuna ukuqonda. Siyaqonda lokho? So then thina sizoba nani ke ne-dialogue azizile ukuzoba ne. Okay. Number 1. Ngiyafisa ukusho sengiza ngapha kubahlonishwa bami. Ngiyafisa ukusho ukuthi sizoxoxa lengxoxo le namhlanje. Isimo sethu eSouth Africa simi kanje. I-unemployment rate kuvela ukuthi ngequarter 1 ka-2025 ibimi ku-32.9%. Uma ubheka bekubhekwa abantu aba between iminyaka ka15 no34 ngaleso sikhathi leso. Kodwa ngo2026 yakhula employment rate isuka ku32.9 yaya ku46.1. Simi ku46.1% ngokwe unemployment rate eSouth Africa ngoba sikhuluma nje. Asikhumbule ke makuyiwa ke ngokwama kubhekwa ngokwebalithiwa about 4.8 million young people abasebenzi. Bangaki? 4.8 abantu abasha bangasebenzi. Khumbula ukuthi izwe lakithi ke kubalelwe ukuthini sina 65 million people i-population yeso. 65 million people population yakithi eSouth Africa. Lokhu ke kubeka iSouth Africa ezweni lokuthi ingelinye lamazwe ahamba phambili ngokwezibalo elinabantu abaningi abangasebenzi. Emazweni ewonke emhlabeni mangaphosithwa angaphezukani kwe-billion amazwe noma it's around 200 sorry ngiyabonga Mr News amazwe eSouth Africa kodwa lawo mazwe lawo kuchaza ukuthi sibalwa kanye nalawo mazwe lawo ngabantu abaningi abantu abasha bangasebenzi. Sinale lezo ibalo ke kuyavela futhi ke enye into ukuthi zikhona kodwa impawu ezikhomba ukuthi umnotho eSouth Africa uyazama uimprove kamuva. Ngicela ukuthi uzongivumela lapha na ke usomnotho kodwa uzoyichaza kahle yena lento ngoba kuyavela ukuthi sesibe nento ebizwa ukuthiwa i-GDP yethu isikhulile ezikhathi ezintathu kulandelana okuwuphawu lokuthi ke kukhona okwenzekayo lapha kumnotho wakithi. Kodwa sinale ngxoxo nje sonke siyazi ukuthi ikhunywa ngomhla ka-30 June usuku lapha abantu base South Africa bethi abahambe abantu abangabona bokuzalwa kulelizwe kuthiwa abeze njani. Okay. Kunenkulumo edumile kulezi insuku ke senishila abahambi. Siyababona futhi abokufika abavela emazweni afana neMalawi, bafana neZimbabwe bahamba njengamanje.
siyayibona ninxushunxushu ezenzeka lapha eThekwini kubantu baseMalawi siyakulandela konke lokho kodwa futhi sikhuluma ngalokho sesishilo 4 November sinokhetho lomasipala noma ke lohulumeni basekhaya eNingizimu Afrika ngiyafisa ke ukusho ukuthi nje ihlokwane esoyithinta ke bese ke ngiya kumbuzo wami oqala engifisa ukubuza sizoxoxa into ethi sizobheka lento ebizwa ngepolitical will noma ukusebenzisa amandla epolitiki ukuthuthukisa abantu abasha ukuthi asekhona sawazuza ngo1994 siyawasebenzisa yini ekuthuthukiseni abantu abasha. Number 2 sifisa ukubheka ke isimo esidalwa ukuba khona kwabantu bokufika kumnotho wezwe lakithi. Number 3 sibheka ke iqhaza elibanjwe ezemfundo ekuthena abantu abasha bayafunda. Nani niyafunda nizona maniqeda niye ema-university kodwa emva kwalokho umbuzo othi nizosebenza phi uma kukhona obhuti nosisibeni abangasebenzi sikhuluma nje bese kunye futhi sizobheka ukuthi sifunda ngilesimo esingasifanisa ke nenhlekelele esikhona ezweni lakithi sabantu ke abakulelizwe ngokungemthetho sizobezo match and match nalapho kodwa futhi sobheka nengozi ukuba ke nabantu abaningi bokuhamba bangabhalisiwe ezweni lakithi bekhona kodwa babhalisiwe ekugcineni sobheka ukuthi ke lokhu ke sikubheka kanjani sesibheka phambili ke iNingizimu Afrika ngoba kufanele sibheke ikusasa kodwa ngizofisa ukuthi ngize ngapha manje kubahlonishwa bethu nezihambeli zethu ngifisa ukuqala ngokunikeza uMr Nyuso ovela kwi KRCC akhulume nathi ke kodwa umbuzo wami uthi ke awusicazele nje afusane iKRCC ngamazwi amafushane ningobani nenzani nimeleni kafushane nje asibonge kakhulu kwintsha yethu ekhona abafundi abancane abase high school abakhona lana ngibonge kakhulu zakwethu ngibonge kakhulu zakwethu abakhona esikanye nabo kwipanel usomnotho unondaba kanjalo nophakathwayo ovela kwi-March and March so siyabonga kakhulu ngaleli thuba lokuthi kudingidwe ngalolu daba oluthinta izinto ezithinta abakufika umnotho ezemfundo nani so mina ngingumxolisi wakanyuswa ovela kumkhandlu wamabandla ozinze eMgungundlovu inhloso nqangi yawo ukuthi sibhekele intuthuko eKwaZulu Natal ukuthi sithuthukise ukubambisana nokuzwana kubo bonke abantu abase kwiprovince yaKwaZulu Natal. KwaZulu Natal inabantu abaningi abangaphezulu ka12 million kubona labo bantu kunabantu abaqhamuka kwamanye amazwe abaningi ngendlela esimangaliso kulinganiselwa ukuthi bangaphezulu kwa100 abantu abaqhama izizwe ezingaphezulu kwa100 eyikhona ezihlezi nathi la KwaZulu Natal so ezenza iKwaZulu Natal so ke sibheke ukuthi kube khona lokho abakubiza ngesocial cohesion ukuzwana nokubambisana kwabantu behlangene bekhona endaweni eyodwa ezinye futhi into esibhekile sibheke ukuthi kube nepeace ukuthula sibheke ukuthi kube neunity ubumbano bengishilo ke futhi ukuthi kumele kube khona idevelopment okugcina kumele kube khona ijustice kushuthi ubulungiswa kube khona lapho lana ke si i-chapter noma siyingxenye ye-South African Council of Churches ezinze eGoli ekhona kuwo wonke ama-provinces sikule ngxenye ke le ese-KZN thina now futhi South African Council of Churches ingxenye ye-All Africa Council of Churches ehlanganisa amazwe ase-Africa so nayo ke futhi ingxenye futhi ye-World Council of Churches egxile eGeneva so njoba silana ke thina ke siKwaZulu Natal sinama districts awu9 ake ngithi awu11 kwi-district nge-district kunomkhandlu wamabandla okhona odila nalezi zinto engikhulume ngazo so ke ngikhona lana ke ngiphethe izinhlelo zakhona ezisetshenzwa kwiNingizimu Afrika ukhona ke nokunye sesikwenze namanye amazwe ngaphandle ikakhulukazi masikhuluma ngezinto ezithinta idemocracy ukhetho nazo zonke into enjengalezo ake ngibe mfishane ngime lapho Mr Nyuso siyabonga kakhulu umuntu ake sikuzwe mfethu siyakuza nikwenza emphakathini siyawuza umhla ka30 June kodwa ke sinazi kafushane ngobani ngibingelele wena ngibingelele iyouth esinayo estudio nozakwethu bese ngibingelela ke nombukeli osekhaya okwamanje umsakazo wami ngizochaza nje iMarch and March kafuphi mina ke nguxolana kwaGumede ohola iMarch and March kwi-region yaseKingcetshwayo iMarch and March is non-profit organization
asenze inzuzo Yes. si organize i movement yethu ibeka phambili umuntu wase South Africa we put South African first umuntu nje wase South Africa including ne South Africa. So into esilwela kakhulu silwisana nabantu abangena ezweni lethu bengenayo imvume. Siqaphela kakhulu ukuthi angeke lize likhule izwe umnotho mhlawumbe singabala even kwilokhuzana ukuqasheka kwabantu nje ezweni uma kuukuthi kusekhona abantu bokufika aba undocumented. Well siya understand futhi ukuthi babuye besetshenziswe kwi cheap labor. So kungakho sithi nje thina uma kuukuthi awunawo amaphepha kufanele ukuthi uhambe ekhaya ubuye usunephepha because even ukwenza izinto izinto ezubugebengu kulula kuwena because uma mina wase South Africa ngenze icrime bazongitrace bengithole ngama fingerprints bawazi ama whereabouts ami nginabantu kuzothiwa siyamazi uXolani wakwagumede uzalelwe kwesakwamthethwa wakhulu mhlambe bekwazi nokubona nehlobo zami beze befike nala esengikhona but angeke uzukwazi ukutrace umuntu ongene ngendlela engenabo ubulungiswa oweqini. So ngizo manje lapho ukuthi into ebaleke kakhulu sibeka kakhulu umuntu wase South Africa phambili umuntu okuhamba ongene ngokungemthetho sithi akahambe. Ngiyabonga. Nondaba ngikhulume ngo46.1% ochaza ukuthi abantu abasha labo abangasebenzi. Ingane zakithi ziyafunda naba baphambi kwethu abanye bayafunda. Into engithanda futhi Nondaba usesikhungweni DUT Durban University of Technology. Abantwana ke abantu abahlali bephambi kwakho enibafundisayo. Uma sikhuluma ngo46.1% Nondaba nginombuzo othi mina sitobela isithombe kafushane ichazana lento ngabe sikubize ngokuthi ngisebenzisa amagama amakhulu inhlekelele le isipocongo lesi mangabangena lawo magama kodwa sengizama ukuchaza ukuthi ngabe isimo sibi kakhulu yini masikhuluma ngo46.1% noma ichazana lento. Ngicabanga ukuthi kuphambana kancane inkomishi lapha kahle ngifundisa lapha eChesterville kodwa nguye nawo somnotho esikoleni lapha eChesterville. Ufundisa eChesterville somnotho. Okay siyabonga ukuthi usize lapha. Okay. Yebo. Ndonga inamba zami mhlambe izothanda ukuhlwa kancane ngoba inamba enginazo lazithi ebantwini abasuka ku15 yak 24 unemployment rate ihleli ku60.9%. Ngosuka ku15 yak 24 abasuka ku25 yak 34 ihleli ku40.6%. Bese kuthi overall from 15 to 34 ihleli ku45.8%. Now u60.9% usitshela ukuthi ebantwini abawu10 abasha abafuna umsebenzi abawu6 abasebenzi abawu4 bayasebenza. So inamba enkulu kakhulu leyo njengoba bese chazela uNdonga ukuthi emhlabeni jikelele so number 1 even la eAfrica so number 1. So methu umuntu uzofuna umsebenzi la eSouth Africa uyadideka ngoba uma usuke uya ngaphezulu uzobona ukuthi ba-employed abantu bakhona. But so ichaza ke izathu ukuthi iziphi lezi zenza ukuthi ngaphezulu eAfrica i-unemployment rate yona ibe incane kakhulu compared to South Africa even though umnotho wethu u-advance kalendlela u-advance ngayo ngoba nje la eAfrica in terms of industrialization we are leading as South Africa. So umnotho wethu is very advanced ukuthi kunama sector omnotho uma ungathi uyawaqhathanisa uzowabona ukuthi afana namazwe afana no USA afana no China afana no Japan but at the same time kodwa sine high unemployment rates. So la South Africa sinenkinga yokuthi sine economy lekuthiwa i-dual economy. So sinemnotho emibili umnotho advanced nomnotho poor. Unabantu wa very educated nabantu aba very unskilled. Kunegebe likhona la. Igebe likhulu kakhulu la South Africa. Mekuziwa nje kwi inequality. So number 1 umhlaba wonke in terms of inequality unemployment rate singemumva kancane kweseswatini. Swatini ithanda ukuba ngaphambili kwethu but ngalewa localism alikhizwe elinegebe ukufika kwegebe ukufika kuthina. So nje ubuzile Ndonga ukuthi isimo sikanjani ngisho nje ukuthi isimo simbi kakhulu ayikho sustainable into efana nale njengoba sesibona sekhona inhlangano efana no March and March ama symptoms lawo ukuthi konke wrong ngesystem konke wrong ngeSouth Africa as a whole. Ngicela ubamba la. Yabonga ngicathi iyaqaqa isobala ngifisa ke ukuthi singene kwiphuzu lokuqala ake sibukeni ngoba phela sikhuluma ukuthi sino 94 last year khona ke sitholile lento ebizwa ngithiwa amandla ngokwezepolitiki.
Mawuthi 94 ubala namhlanje sikhuluma ukuthi singaphezulu kabani kwa 30 years. Sibhekene nesimo sinamandla ngokwezepolitiki. Ngifisa ukusho ukuthi uhulumeni uwenzile ama initiatives afana asikhulume nje nge-Presidential Youth Employment Initiative ikhona. Sikhuluma ngama-TVET colleges akhona afundisa amakhono, sikhuluma ngama-SETA programs alekelele ekuthena abantu bafundele amakhono athize. Zikhona lezo zinto lezo. Kodwa noma zikhona lezo zinto lezo kukhomba ukuthi njengoba echaza nje unondaba lapha isimo sisesibi kunjalo. Mhlawumbe ngifisa ukuza la Mr News okuwe. Ama programs kahulumeni ayafika kubantu abasha. Asazi noma mhlambe kufika kukhulunywa lapho phezulu kuthiwa imali engaka kwi-budget allocation ibekelwe abantu abasha. Kodwa siyayibona lento phansi kubantu ke manje ngoba khona izinto ezikhulunywa phezulu kodwa asazi noma ziyafika phansi. Ama programs afika naye abathinta yini? Uhulumeni singaqala nje ngomthetho sisekelo wase South Africa ukuthi muhle ngendlela eyisimangaliso ushaywe izandla umhlaba wonke. Yes. Okuwukuthi uma ngabe sinomthetho sekelo omuhle kufanele nezinhlelo futhi zibe zinhle futhi zikwazi ukusiza abantu. Yes. But ke i-question ithi muhle kubani lo mthetho sekelo usiza abani? Uma ngabe ushayelwa izandla emhlabeni wonke jikelele ushayelwa izandla abantu abazokwazi ukuthi benza abakuthandayo eningizimu Afrika. Hayi ukuthi usiza thina yebo muhle kepha kunamazwe anemthethosekelo engajatshulelwa kodwa angcono kakhulu kunathi. Thina ke la eSouth Africa singayitholi inhlelo izinto sizizwa ngendaba sizibona zenzeka kude ubuholi bufile we have leadership bankruptcy kusho ukuthi sihlwempu ngokubuholi eAfrika yonkana kuzofika eningizimu Afrika esikuyona uma ngabe ubuholi bebubuhle lezi inhlelo bengeke zihambe ngokuthi wazibani bezingeke zihambe ngokuthi umuntu wesifazane uzothokozisa bani uyazi lento ihambe izifike nala sithola khona mhlambe izinto ezinjengamanzi nje kwezinye indawo uthola ukuthi khona okufanele ajabulise udriver we-truck ze amanzi ashesha afike uma ngabe sifisa sithola izinto mhlambe kufanele kube nominister othile okuwukuthi uqhamuka ngakhona kuleyo ndawo ze kwaze ukuthi leyo ntuthuko ifike itholakale uma ngabe kunominister mhlambe okuwukuthi udlulile emhlabeni usiyothola ke ukuthi awusesoba nawo kumgwaqo ngaleso sikhathi so into esinazo sinenkinga yobuholi iningizimu Afrika inemali eyanele ukuthi ingakwazi ukuthi ilekelele bonke abantu kodwa ngenxa ukuthi ayisabalaliswa ngokufanayo ukuthi bonke abantu basizakale i-distribution ayikho even kuba abantu abambalwa abanomnotho abaningi bahlupheke ngifisa ukuphuthuma ngize kuwena Mr Gumede March and March sithi noma nithi abahambe kodwa ngifisa ukuthola kahle la manibuka abaholi bethu bezepolitiki lento nje ye youth development ukuthuthukisa abantu abasha into eyipriority yini bona kafushane ngokubuka kwami mina inhlelo ekahulumeni ezikhona zinhle kakhulu okay zinhle kakhulu ebese kuzoba nenkinga ye-implementation ngizokha nje phezulu ukuthi yes akhona amasida ayakwazi ukuthi ebanikeza ama skills akahle kuzoba kusibe nezinhlelo ezinjengo NYDA ukuthi bekwazi ukubethola funding khona ama TVET college bethola ama skills nasema universities ngizoke ngithathe nje okay ikakhulukazi kulama sector othola ukuthi njengokosida engaye ngakubona it's a box ticking exercise okay whereby uthola ukuthi mase bebona i-financial year bese bethi yini into kombe kufanele senze bayakwenza by the way hayi ukuthi kuyenziwa like kufanele senze 1 2 3 then laba abantu asibabona ukuthi bagcine lapha abantu mase bewatholile lama skills ayikho i-system in place ekhombisayo ukuthi okusho ukuthi lo muntu mayesefundile wahamba la okay so nakhe sesiyambona lapha nosesebhizinisini bese kuzothi kwa NYDA ngiyakhumbula use umsobovu by then kuze kube namhlanje angakamboni umuntu okuthola ukuthi nje it's umuntu oyizalelwa umangubane olaphana is not political connected akahlangene namuntu othola ukuthi walithola uxhaso and siyambona ukuthi uyaphumelela ngalokho kodwa sikubonayo ukuthi ilabo aba politically connected nalabo abasuke besembusweni ngaleso sikhathi nondaba
somnotho wethu lapha ya iParliament likhona enye function yeParliament ukwakha imithetho kahlahle iyona function yabebalekile kodwa kwakhiwa ama policies futhi ake sibheke indaba ye-economic policies imgomo ethinta imnotho eSouth Africa ngifisa ukwazi mina ukuthi lemgomo ipractical yini lezinto noma zixoxwa ngolimo oluphakeme lephezulu zifike engenzeki phansi economic policy isimo sama economic policies eSouth Africa ama policies kumele ube critical uma wabukisisa kahle ama policies yes ake ngenze isibonelo nje la eSouth Africa njoba sishilo ukuthi we are leading in terms of industrialization mesikhuluma industrialization sisho ukukhiqiza kwempahla ukususa impahla from i raw material ugcina isi finished products okay besilida but from 1993 1992 kuze kube manje kwenzeka into esibiza nge deindustrialization la khona imboni ezikhiqizayo zincipha noma ivalwa imboni ezikhiqiza insimbi imboni eziprocess insimbi zivalwa so leyo nto speaks of ipolice ukuthi imaphi ama police a implement lawa agcine senze ukuthi kukhale kuthiwa hayibo kwakune inkampani zokodini kwakune inkampani zeinsimbi kwakune inkampani zashona lezo inkampani so it's a policy economic policy ukuthi uma ngabe uyileader ngumholi kumele ushaya ipolicy ukwazi ukucabangela ipopulation yakho yobaba nje ubekhuluma ekhuluma ngecharacter yama leaders esinayo so uma ngabe uyileader ungakwazi imagination yakho ingasebenzi kahle to reimagine isociety ofuna ukuyakha in terms of economy uba ne problem so ipolicy ke sabanayo eyaqala yasibulala nje ipolicy ayibizwa ngegear leya policy yanciphisa ama trade barriers impahla mingabe ingena la eSouth Africa noma impahla yakho manje amazwe kunento ebizwa ngama trade barriers efana nama tariffs efana nama quotas ukuthi nje impahla ingangeni kalula ngoba impahla mengabe zingena kalula ifuthi ingena impahla eshibhile impahla lezi esuyiqhiqizwa la eSouth Africa zigcine sesingakwazi ukucompete nempahla cheap because abantu bazohlezi bethenga izinto ezicheap so igear ke as a policy yagcina yenza lento ekuthiwa i-trade liberalization iwasusa lama trade protocols lawa trade policies lawa trade barriers lawa ayenza ukuthi impahla ingangeni kalula so kwagcina sekungeneleke impahla eziningi la South Africa especially impahla ezayivela ko China so maningi ama factories agcina sevala ne industry yensimbi ziningi inkampani imboni zeinsimbi ezagcina seyivala uma ukhuluma ko Newcastle and so so ipolicy mu implement amele ukwazi ukuthi muwenze ipolicy nje awekho awukwazi ukubulala amathuba omsebenzi la cabangele ilocal economy mangabe uzokwazi ukuthi wenza ama policies okay uthi Mr Nyuswa sinawo amandla kodwa siswela abaholi mawuya ngale ku Mr Zondi ngale Mr Gumede sorry much ukhuluma indaba yokuthi yena inhlelo zikhona zinhle kodwa awazi ukuthi umuntu umsusapi uzumbeke kuphi akalandeleleki ukuthi uhamba phelelepi kanti ngapho somnotho wethu uMr Gumede ukhuluma indaba ukuthi ama policies akhona kodwa sishaya ama policy afika limaza indaba ye-industrialization okay izimboni eSouth Africa ngikholwa ukuthi niyayizwa leyo ngifisa siyephuzo lesibili bese sinikeza nabantu abasha bake bathi ukuphefumula nabo kodwa ke siqale ngalesibili ngifisa sikhulume manje ke singene kwindaba ethinta ke abantu abafike kulelizwe ngokungemthetho kodwa bese sibheke ukuthi ke umthelelo kuba khona kwabo kwezomnotho sikhuluma ngezinto ezithinta abantu abasha ezithinta ungaqashe kwabo besebefundile ezithinta ukufika kwabantu ngokungemthetho eSouth Africa njengoba sineyinhlangano efana no March and March ezithi abahambe kulezi insuku kodwa futhi sifisa ukuthi sibheke ikusasa labantu abasha baseNingizimu Afrika ngifisa ukuza la khona into evela la masingena kuleli iphuzu engizolithinta kukhona into ethi kukhona amathuba abantu athinto ama low skilled jobs imsebenzi ngamanye amazwi engafundelwa kodwa yimsebenzi le othola ukuthi sibangisana nangakho ke manje lokho isimo esikhona South Africa ayifundelwe imsebenzi kodwa nobani angawenza ngaphandle ukuthi ufundele kodwa sesibangisana sesehlele ezinye lokuthi sibangisana nalapho manje number 2 ngenxa bakhona abantu bokufika abafike ngokungekho emthethweni sibanga nabo izindlu zomxhaso eSouth Africa sibanga nabo imtholampilo bagula nabadinga imtholampilo bayibhedlela sikubanga sonke lapho ndawonye kanye nabo kodwa futhi kukhona into ethi kukhona amabhizinisi azalekayo mezaleka ngoba kuyavela ukuthi baqala amabhizinisi kodwa futhi awaregulatiwe kwawona awekho ngamanye amazwi akunamthethe ewalawulayo ngifisa ukuzalana ke mhlawumbe ngizoqala nje kulokhunjana ku Mr Nyuswa futhi ngibuyela kuyena
ngifisa ukuzwa la entweni ethi kuvela into ethi unemployment icrisis ekhona yenzeke before sibe nalezi inhlangano ezifana no March and March, so it's like akuyona into entsha ekhona. Kukhona ongakusho lapho? Yes, i-unemployment ibivese ikhona iphezulu ngendlela esimangaliso. Siyazi ukuthi kunama figures, kunezibalo ezihlukile. Uyabona lezi zibalo esikhuluma ngazo o 46.1 izibalo kahulumeni. Uhulumeni angasitsheli iqiniso ngokuthi izinga lokungasebenzi kwabantu lingakanani. Besine dialogue sumkhandlu ngesonto edlule ngoLwesibili ngeYouth Day kanye naye March and March i-leadership yakhona ephezulu savumelana ukuthi ayikho ezinye ibalo kumele sizibhekisisa kahle empeleni masibheka ikakhulukazi kwi-youth i-youth yona it's more than 60% i-youth engasebenzi so kusho ukuthi inkinga ebezikhona eyidalwa njengoba kadesho unondaba zidalwa ama policies imigomo ethile esukibekwa emanivuleleke ivulele abantu ukuthi beze bazosebenzisa amathuba akhona ukuthi bazohweba ngokukhuleka bengayikhokhi intela kukhona abantu abakhokha intela so inkinga ivese ikhona eningizimu Afrika uma ngabe kuukuthi ama-gate asevuliwe futhi ke empeleni ngeke ngithi avuliwe khona nalapho engekho khona abantu bayangena bayahamba sineyindawo la abantu befunda khona eSouth Africa behlala eSwazini bayehambela nakwezinye indawo kukanjalo futhi kwenziwa nabantu abasebenza khona othola ukuthi badayisa ubuzwe ngotiki ukuthi umuntu uzothola iGreen ID usezothola umuzi lo muntu lo uzothola into eziningi igrant nani so inkinga besivese zikhona aziqali manje kodwa siyabona ukuthi ukungenelela kwama movements ukuthi alwe nalento kutshengisa ukuthi uhulumeni is fast asleep ulele ayikho into obukade uyenza. So siyavuma bayivele zikhona lezi inkinga. Yes, okay. Ngifisa ukuya kwi March and March. Mfethu njengabantu abalapha kwi ground emphakathini dinama march all over esesiwabonile. Ngifisa manibona nihlola inkinga ngoba kuhle ukubuza umuntu olapha kwi ground oyaziyo lento oyibonayo. Ngifisa ukuza lenkinga kufudwa kwabantu befike bezoba ngapha. Idalwa yini? Idalwa ukuthi uqeka kwemithetho noma ke sithi yini imbangela ukuthi kube sengathi uyayingenela nje uyayiphumela eSouth Africa? Why? Only u25% obiyelwe eSouth Africa ngocingo nje. Izwe lonke iSouth Africa yonke. Angithi yabona usiza nathi ke esingekho lapha kuma borders sibiyelwe ngocingo. 25% kwi border la uthola ukuthi kunocingo khona. Then umbuzo ke uthi kubantu abasha kanti South Africa kanti kwenzakalani mangifika eborder? Uzothi mawufika lapha nalikhona ucingo mhlawumbe mawugudla ngako stilo ugudla lezi into between South Africa neSwaziland kwezinye indawo ufica ukuthi kukhona intaba mawulusile nje mawumiphezulu entabeni sekuhlukana iSouth Africa on your left iSwaziland on your right yayibona lento into njengaleyo so othola ukuthi ukwazi ukunyuka kanye nomfana oyilusela nje entabeni mawufika eLimpopo ubheke eLimpopo uyafika lapha kukhona umfula ohlukanisa eSouth Africa neZimbabwe so okusho ukuthi umfula mawusehlile niyakwazi ukuyiwelela nje awukhokheli ngisho lo muntu khona iganyana ababizwa ngalo laba bantu abawelisanayo ngeskepe. Okay. Then and another thing i-corruption eyenzeka lapha ke border where uzofika lapha na mhlambi kwalise lavumisa noma uyafika lapha na eMangozi la uthola ukuthi sesiyazi ukuthi ukungena mhlambe noma ukuwela nje kukubiza imali engango 50 rand this side u50 rand ngakolinye uhlangothi kuwona ama law enforcement agencies lawa 8 ase South Africa between iphoyisa yisosha nabanye yilezo zinto ezenzakalayo but umbuzo omkhulu la ilo othi ena ngabe mhlambe ke ilento ye illegal immigration affecta kanjani umnotho wethu ila bengifuna ukuthi sifike khona laba ama illegal immigrants awayikhokhi tax. Okay. Yes, abanayo ibank account, abanalo icard, abanawo aba register ama companies.
umama odayisayo lapha ya noma usuke mhlambe waseMozambique ngabe udayisa amaqanda ngabe udayisa amakinati but ukhumbula ukuthi eyakhe imali iya straight eboxini uzoyifaka empushini lezi imoto abayaphathisa ngazo ngolesihlanu ebese ihambe kanjalo ayilazi ibhenke yakhe aba comply ne tax law abacomply even nama business abo bakhanda ama aluminium window bayashisela benza nokunye okusho ukuthi imali yabo ayiveli noma ikuphi ihamba nje illegal kwayona imali leyo so naba masaluni iningi competition esikikhona but ngifuna ukustressa leliphuzu ke umsakazo wamomuhle yokuthi leyo nto bese siyalapha na kwi business competition isho ukuthi because u100 kumina la ngiyazi ukuthi awanela amathafisi engane yami yesikole but kuyena ngale amasi medical u100 u100 mawuqhathanisa nemedical is about 450 medical yabo so othola ukuthi yena kuyinto enkulu kuyinto engcono kuyena ngoba utholakala kanzima angifuni ukuthi ngoba usomnotho uzothi kungilawula lapho kulento ezimali but ngifuna ukuthi utholakala kanzima lo 450 medical kunendlela kawuthola ngayo la indlela kagunda ngayo ethole u20,000 let's say u2000 okugunda ikhanda umuntu waseMalawi oba u7 rand ngale lana uthola u50 rand osuke engakwazi ukwenza into eziningi ngawo ebese ngifuna ukuveza ke nento ethi osesiyikhulumile indaba ye competition bese kuzoba ilento leslima elimaza kakhulu abantu abafuna umsebenzi thina abantu esingakaqasheki ithi lento lena ikakhulukazi le policy le yamathenda esishaya kakhulu lento ye tender system islimaza kuphi na inikeza abaqashi noma ama-tenderpreneurs into ethi ungamqasha u-illegal immigrant yayibona ngoba uzomholela ngesandla ayikho into emkhompelayo ukuthi naba abasebenzi bakho baholeleka kanje so okusho ukuthi ke uyakwazi ukuthi eqasha iforeigner mhlambe uzoklina umgwaqo noma uzosika umgwaqo noma uzokwenza ini nomshini walo elinikezwe lo 150 250 othola ukuthi ubekungaba umuntu wase South Africa naye ethi mayethola lo 250 ekwazi ukuthi ethengele ingane yakhe ubisi ekwazi ukuyikhokhela ischool fees samalo kodwa ilaba abantu bokufika kugcine sekuqasheka bona bese laba abantu base South Africa bengawuthola umsebenzi ilento esisusa kakhulu ke bese sithi thina abahambi okusho ke ukulimala komnotho kanye nongaqasheki kwabase South Africa yes isho njalo ukuthi umnotho ulimala lapho nokuqasheka into eyikhoze enkulu unemployment idalwa nalento ye tender system iyona ngoba uma singake si eliminate lento ye tender system ebese sibaqasha abantu beba permanent ila sesingakwazi ukubuyela kuloya uhulumeni owawuqasha abantu bekwazi ukuthi abantu abanomzane bethenga inkomo beganwe umuntu ekwazi ukuhlawula ingane yakhe but njengamanje akekho umuntu osengakwazi ukwenza lonto because uzoqhamuka ithenda kulandwa ama illegal immigrants eMozambique in numbers ilokho engifuna ukucacisa bese sengiyivala umsakazo wami ilento ka Home Affairs le iyaslimaza kakhulu futhi na ngoba iyona la eslimaza emnothweni ngokuthi by giving umuntu okufika ilokuzana iID ngendlela fraudulent ila umuntu osezokwazi ukuthi ethole khona indlu ila umuntu esezothola khona igrant mhlambe ne old age grant so okusho ukuthi umnotho wase South Africa engifuna ukukufaka nalokho umnotho wase South Africa into yocriplayo kakhulu ilento yokuholela nabantu abangeke sibalweni sawo umuntu esuke eMozambique ehola eSouth Africa esuke eZimbabwe ehola impesheni yase South Africa eSwaziland ezohola ilokhuzana impesheni yase South Africa siyakubona ethine sikuyiground asikucabangi siyakubona ngoba uthothi kunendlela msakazi lapha indlela hayi ukuthi mhlambe isocial gcine selikiyeka libuka ukuthi insanga uyiphetheni libuka ukuthi awudlula ngani nogwayi but abasakuthathi njengento errong ukudlula kanje even uyokwenza into elimaza umnotho awukwazi ukuthi ungaba seSwazini uhleli neID yase South Africa nama ID yawu2 sekuyaziwa nje lokho it's normal so nesikhwama sama social grants sithwele kanzima msakazi umnotho uyalimala kakhulu asibonga kakhulu mfowethu we March and Marching
ngifisa ukuthi ke kuphefumula abantu abasha bangathuli sikhona la ngaphakathi ngizocela la ukuthi nginikeze ithuba onombuzo ngizobona ngesandla asho yena ukuthi ngifisa ukubuza umbuzo la ukhumbuleke ungabuza noma imuphi umbuzo kulokho abakushilo noma impendulo abanginikeze zona ukhululekile ungenza kanjalo ngikhombisa nje ngesandla njengoba sishilo sathi umthetho uthi phakama isandla khona nombuzo okay ngicela unginikezele nangu la ngaphambili microphone uzisho nje igama nesibongo bese usho ke umbuzo wakho igama lami ayabonga isibongo sami ngwakhoza umbuzo wami lana uMr Gumede okay yes ukhuluma ngokuthi abantu ugade abantu base South Africa ugade abantu bangaphandle sibangene South Africa manje kulabo abantu abangenile la eSouth Africa bangena ngayiphi imvumo ukuthi thola ukuthi bala eSouth Africa abantu bangaphandle okay bangena ngayiphi imvumo bangene ngayiphi imvumo umbuzo usho kanjalo Mr Gumede ukhona okay la usisla vela kwimatchini but now uzoyithula igama lakho usho ke ubuza umbuzo igama lami nguthandile wamthemkhulu Sibongo I wanted to direct my question kubhuti oyikhohle Sibongo sakhe yes yeah. I feel like visibility yabo as economists is so silent because kunama conspiracy theories athi abantu bangaphandle abawuthatha umsebenzi and ukuhamba kwabantu bangaphandle angeke kube na impact in economy yase South Africa so I wanted him ukuthi asclarify ukuthi ukuhamba kwabantu bangaphandle is it really true ukuthi ngeke kube na impact ekuyidlalayo kumnotho wase South Africa yeah. Thank you ngicela lo mbuzo ubalekile uba uzosiphendula ekutheni sebehambile sobona nomehluko mhlambe ngicela ubambe lo mbuzo mhlawumbe sithathu wesithathu na Alliance lapha Sanibona igama lami ngusiyalo Sibongo amaphumulo la bengisacela ukubuza kwenkulumo ka Mr Gumede ukhulume ngokuthi bayakwazi ukuya kuma home affairs bathole ama ID cela ukubuza mina ukuthi ama ID bawakhipha kanjani bebona ukuthi sibona abantu balanga phakathi noma basobehamba nabantu bangaphakathi okay mhlambe ke sithathe lemithathu sizama ukuyiphendula sebebafishane xole ngijimisana nesikhathi la okay asiqale kumbuzo wokuqala yes kusomnotho ubhekisa kusomnotho siphinde sibingelele ngizophendula nje lo mbuzo inamba asinazi inamba ephelele for instance njengoba be undocumented nje kusho ukuthi asinazi inamba for oqala ukuthi bangakanani okwesibini ukuthi if i-formal sector iabsorb abantu abangakanani aba illegal so kunzima ke ukusho nje ukuthi mebehamba mangaka amathuba omsebenzi azodaleka because asinazi inamba since be undocumented but unemployment rate yethu njengoba siyichazile nje ukuthi i-expanded including labantu abasoke be discouraged abasebekhathele ukufuna umsebenzi sitting at 43.7%. So that is almost halfway labor force. So i-formal sector ayikwazi ukuabsorba i-labor force ngokwane i-formal sector. So abantu abaningi bebefika la ngaphandle nge-observation yami basuke besebenza kwi-informal sector. Now ngifuna ukuyicacisa ke le informal sector. Indaba informal sector iyinkinga ke ngoba ngiye ngachaza ekuqaleni ngathi mawubuka la eAfrica unemployment rate moyiqhatha South Africa incane kangakanani. Amazwe la ngaphezulu ko Nigeria ko Kenya bane unemployment rate low. The reason being ukuthi abantu abaningi bakhona basebenza kwi-informal sector. Okay. So labantu bangaphandle bane history ende yokuqala ama business nokuyimela ama business. There is why mebefika kuba nzima ukuthina ukuthi sicompete nabo ngoba thina sino Native Land Act is deprive ukuthi siparticipate kwi-economy even kwi-informal sector. So there is why i-competition igcina isibanzima. Ubona umuntu osuke eTope efika avula isitolo adayisa ingubo ba operate ba function kahle because bane long history yokuparticipate kwi-informal sector. So mina ngingaphawula nge-informal sector ukuthi if abantu bangaphandle bangahamba ingavuleka amathuba kwi-informal sector ukuthi lezi izitoro ezigcwele edrobheni lapha ezeyingubo ezanzana abantu bakithi bangathola opportunity ukuthi nabo
bakwazi ukuparticipate lama hardware wathola yaze agcina esefika emakhaya abantu bakithi bangathola iopportunity nabo ukuthi bakwazi ukuparticipate kwi-informal sector because i-informal sector asiparticipate ngendlela efaka participate ngayo ngiphinde nje nginika ama figures eUganda 85% weemployment uqhamuka kwi-informal sector eKenya 75 to 80% we-employment uqhamuka kwi-informal sector okusho ukuthi abantu bakhona bayabona umsebenzi abayithola bese bekuthatha ezandleni zabo ukuqala amathuba omsebenzi thina leyo culture asikakabi nayo ngokwanele due to ama historical injustices angaphandle afana no native land acts no influx indlela besirestrictwa ngayo as black people la eSouth Africa so asinayo leyo history leyo yokuparticipate kwi-economy informal ukuvula ama business nokurun izitolo nokurun ingo so inkinga kiba lapho mina ngingakhuluma lapho but we-formal sector i-economy yesu ikhula at a very slow rate that is why ingakwazi ukuabsorba ilabor ngalendlela efanga biabsorba ngayo nakhona futhi ke sayichaza ama policies ayenzekile from 1996 igear yiyo le yagcina yenza lento ekuthiwa i-disindustrialization ukuleka kwama skills so i-economy ayikhula ngendlela efanga ikhula ngayo ukuthi ikwazi ukuabsorba ilabor le efanga biabsorba ngayo. Siyabonga kakhulu somnotho. Ngiyafisa ngizoba ne follow up question engizoyiletha ku Mr Nyuswa ihlobene nokuphendula kuka somnotho ngale before ngiye ngale kwimatch Mr Nyuswa usomnotho ukhuluma ngendaba ukuthi ngenxa yokuthi sivelaphi ngokwesimo South Africa hulumeni obandlululo kodwa kukhona ozoba ne question othi kodwa ke manje 30 years bafowethu side lesisikhathi 30 years kanti sidinga iminyaka emingaki ukuze phela sifunde nathi lezi zinto sazi ukuthi kufanele senze kanjani manje ke umbuzo wami uzothi kuthini la ngabe sidinga another 30 kuzoba u60 before sifunde lento khona bayibathi idemocracy yaseningizimu Afrika isencane njoba isina 32 years mawuqhathanisa namazwe anjengo Germany o Russia nobani bano 200 years nangaphezulu so ingakho bathi thina kwamanje sine teething problem le nkinga eyitholakala enganeni ingane mayisakhula iqhumisa kuye kufike la igula khona kodwa iqhubeke yaphambili so ngingathi sikwi teething stage la siqhumisa khona kodwa manje sesiqhumisa isikhathi eside sekufanele ngabe sekuyacaca ukuthi kwenzakalani so sinakho konke sinabaholi abafundile sinamaqembu amaningi idemocracy sinawula ingakho nje namhlanje sinamaqembu awu508 azokwazi ukuthi ayovota ngomhla ka4 kusho khona ukuthi izinto sesikwazile ukukhuleka kuzona kodwa ke inhloso inkinga enkulu esinayo ukuthi sesitholile idemocracy sesithatha kuze kweqe senze izinto engafanele ezenze njengoba sekulula ukuthi nawe ungaphuma la uzakhela iqembu lezepolitiki abe 509 so abanye noma benza izinto benze ngokwazi ukuthi hayi nginenkululeko ngingakwazi ukwenza into ethile engifisa ukuyenza siyakhohlwa thina uma ngabe sithola inkululeko ukuthi sine responsibility esinayo ukuthi leli lungelo esinalo silisebenzise ngendlela ukuthi lingalimazi omunye umuntu so ke ngokuqhubeka kweminyaka siyazi ukuthi sizohamba kuhambe sicabange lokho ukuthi kuzokwenzeka kanjani so ngisho na uhulumeni uye washo unondaba ethi imithetho iyenziwa ibe khona ibe lula kodwa uhulumeni angabheki imithelela yayo ukuthi ihamba imlimaze kanjani umuntu eningizimu Afrika njengamanje into esilwa ngayo ikakhulukazi sibona iDA sibona iANC belwa ngomthetho wokuqashwa kwabantu Employment Equity Act abathi ithi ANC cha asambeni ngokuthi sibheke ukuthi ngaphambilini ubani wayekade ecindezelekile bese siyabheka ukuthi sibeke naphambili khona ezokwazi ukuqasheka ithi DA cha asibheke thina imeritocracy asibheke imerit asibheke umuntu ukuthi uyakwazi yini ukwenza into unazo yini impepha so zonke lezo zinto sibheke ukuthi sisenala uma debate njengamanje siyakhohlwa ukuthi lo kade elemumva kufanele siqale simbeke alingane nabanye bese siyakwazi ngoba kugcina kuyi unfair competition ucintisana okungenalo iqiniso ongalungile kahle ngoba sazi ngesonto
ngamasonto amabili edlule kade kune Comrades Marathon kufana nokuthi khona umuntu osuka eThekwini eyophela eMaritzburg kodwa khona usuka ePhindane eyophela eMaritzburg so lo kade namathuba eqaleni kumele yena ahlale lapha emumva lo okade engenawo abekwe ngaphambili kuze kuzanywe into enjengalezo ingakho ke sisho ukuthi ke noma ngabe idemocracy yethu isencane kepha kumele sikubhekelele ukuthi sisukapi sinomlando la omunye umuntu wayicindezeleke khona omunye umuntu engenawo amathuba so ke zonke lezo zinto kodwa zinesikhathi kuzohamba kuhambe ngokuhamba kweminyaka eminingi engayazi ukuthi emngakanani izinto zikwazi ukuthi kwenzeke kodwa kwamanje sisenayo lo problem yokuthi sisaqhumisa sisa ne conflict kusenokungaboni ngasolinye noma ngabe kuthiwa kune government of national unity ukuthi kubanjisene kodwa asifani sisuke endaweni ezahlukahlukene ngeke sicife ihlo singakuboni okungalungile nokuthi sisuka kuphi fanele sikubheke ukuthi siyaphambili nje kodwa khona abantu asebevele sebengaphambili thina sisalandela. Sabonga kakhulu Mr Nyusa uthi Mr Nyusa sisaqhumisa kodwa futhi engathi siqhumisa isikhathi eside khona ngifisa ake siye kwi March and March umbuzo adubuzwe umfundi la ngibonge umsakazi nombuzo ngifisa ukuveza ukuthi inkinga esibhekene nayo namhlanje inkinga ka 32 years ago okay so ngiseza kulombuzo uthi bangena kanjani noma bathola kanjani ama IDs uma sebela ngifuna ukuqala ekuthenini iphutha noma inkinga esifike siyenze thina siyenza lapha na ekuvoteni isinqumo esikhulu sithatha ngosuku lokuyovota njengalolu zobe lukhona ngomhla ka 4 November kulonyaka ila osho oyithemba osuke ubeka khona umuntu omthembayo ukuthi yabona ke la lo muntu musu ukubuka imanifesto ifana angazi noma ngakubeka njengesoka umuntu osho into enhle ngaye kuphela engathi ungahamba uye kuyipolicy yeqembu lelo ofuna ukulivotela ubone ukuthi uzwe okay fine ulifunde ukuthi bathini ngendaba ye-immigration ngenza isibonelo uma ubone ukuthi laba bantu ba strict kulento ye-immigration imaphi ama policies are in place abazwa implementa uma sebengenile emandleni ukuze begcine laba bantu bokufika bengakwazi ukungena kalula ake ngenze isibonelo mhlawumbe ayithiwa nje mina uvotela mina ngenze isibonelo mina into engingayenza ukuthi iveni yamaphoyisa ibe nayo i-biometrics ngaphakathi okay noma ka MBA ibe nayo i-biometrics ngaphakathi so that uma ngikufica nje lapha emshololo ngikwazi ukuthi ngikubize ngixoxe nawe ebese ngikwazi khona lapho nje mawufaka isithupha bese kuyavela ukuthi uxulana kwaGumede lo nansi ID number yakhe yabo ngoba asivumelekile ukufuna iID but ibiometrics ubeka isithupha uthi phaqa kuvele yonke into yakho njengase bank mawungaliphethe icard so uma kuukuthi uvota ngokuthi ungconyelwe kanjani ipolitical party ilokho okuzokulinga ke ukuthi isoka lisho into enhle kuphela ngalo ipolice kodwa ikutshela ukuthi ubani okay njenge ID well ke ngifuna ukuthi bese ngiuphendula lo mbuzo mntanami ngoba ongangawe othi cha ukuthi bangena kanjani njoba ngeke ngaveze ekuqaleni ukuthi ama borders awekho aqinisiwe ezokuphepha ama borders ethu so kubalula ke ukungena bese ngikufaka ele corruption kuma officials lawo asuke esebenza emngceleni ngikubeke kwacaca nje phambilini bebeqa ngo100 ukusuka eMozambique beza ngala beku 50 rand kuyisosha ngale ku 50 rand ngala then bese ngene emotweni ebuya noma esehamba after covid engazi ukuthi isathu kunyuka ibhasi ku100 ngingaxoxa ke nje kuze kube kude nanokuthi isidumbu phela esihambe kade singangenile ngokungemthetho imali yakhona kuba imalini imoto mayintshontshwa hayi ukuthi kuyazenzakalela kusuke kukhokhwe ngisho kumuntu okuyiborder lapha ukuthi nansi ifika abayibekayo angithi yayibona lento leyo so imoto isuka isihamba nje shwi ijiyosithela lapha icorruption ende engadinga usuku lonke futhi nakhona makungathiwa siyayixoxa
kodwa ke bese ngibuya kulombuzo ongasikugcineni ukuthi bathola kanjani ama IDs. Definitely i-corruption futhi nayo esuke iphethe uhulumeni wethu ikakhulukazi ku-Home Affairs. Ngizophinde ngikufake futhi ukuthi nezikole more especially ama-primary schools. Okay. Kukhona lento ekuthiwa i-late application. Umuntu sesuke kwa grade 1 wazawofika kwa grade 7 useya kwa grade 6 without i-birth certificate. Makwenziwa le late application kuye kudingeke i-evidence ukuthi wena ugrade 1 wawuqala kusiphi isikole. Okay. Iyona into okuqala bayifunayo leyo befune ngisho i-register yakwa grade 1. So okusho ukuthi ama illegal immigrants asukelwa ngayo yonke indlela ukuthi egcine ethole ama documents okuba se-South Africa. Okay. Okwenza ukuthi bayimisele ngayo yonke indlela ukuthi bengakhokha noma imalini ukuze bekwazi ukuthenga bonke laba bantu abasuke bethenjwe uhulumeni wase-South Africa, baba ama-principals, baba ama-managers ema-Home Affairs, ukuze bekwazi ukuthola ilento lena ilungelo lokuba se-South Africa. Ngoba bayazi ukuthi bazobenefita kakhulu kusukela kuma-RDP houses, kuma-grants and so on and so on. Okay. Yeah, for now ngicabanga ukuthi lokho asibonge kulezo impendulo sinikeza. Mhlambe makukhona ababili abanye ngabathatha nje bese ke ngoba sengifisa siye ephuzweni khona okuningi okushiwoyo nge-education system yase South Africa nokuthi iyenza yini sikwazi ukuthi sibe nalokho kudingwa i-labor market, ama skills amakhona adinga i-labor market. Kuningi ke okushiwona lapho ngifisa singakayikhona bakhona ababili nje engabanikeza ithuba babe nembuzo. Okay, ngicela simnikeze microphone la. Kama nesibongo bese ke ungasho umbuzo wakho ukuthi uqonise ba. Sanibonani, igama lami ngu-Abongile Ngwasokhulu. Umbuzo wami based on i-conversation ka Mr. Nyuswa. Uthi umbuzo wami, how can they be leadership scarcity while our brothers and sisters out there at home are sitting unemployed? Okay. Okay. Khona munye? Okay. Bonakala sengathi now we speak. Okay. Sanibona, igama lami ngu-Aphiwe kaMagwaza. Mina umbuzo wami uqondene no-Mr. Gumede. Uthi umbuzo wami, uma ubasebehamba bazoyishiya itolo zabo laba basuke bezakhile noma bengazakhanga bona. Okay. Bazovuma ukuthi abezulu mase sebezoqasha basebenzisa itolo zabo uma bokuthi ibona abazakhile. Kuzokwenza kani ngeyitolo? Okay. Okay. Kulungile, ngicela siphendule kuze sidlule kwiphuzu elandela. Okay, asithathe umbuzo kaSikhangane. Siyabonga kakhulu ngombuzo wakho ukuthi kungani sino ngabi nabo ubuholi kodwa kunabantu abangasebenzi. Well, umbuzo omuhle kabi lo. Uyazi lo mbuzo wakho Sikhangane usho ukuthi kuye kube nabantu othola ukuthi bangabaholi babekwe ikhundleni, uthi ungasebenzi ungekho futhi kuleso sikhundla ubone ukuthi yazi lokho mina bengakwenza kangcono. Lokho kutshengisa khona lento le abayibiza ngenepotism, itiye elenzelwa abantu ukuthi enzele umuntu ngoba nakho uyamazi. Ubuholi abukho. Abantu abanye basuke bebufundile ubuholi bebazi, kodwa mangabe esesebuholini esesesikhundleni bese ngabenzi ubulungiswa into ekumele ayenze usuke yazi kodwa angenzi bese enza indlela yokuthi umuntu athole izinto ezisizayo nakuphela. Uyabona nje la KwaZulu-Natal kunomuntu wakwelinyizwe lase Nigeria onemxhaso eyu24. Le mxhaso lena uyarentelwa kuona, abantu baletha kuyena irent, amabhilidi akahulumeni akhona uthola ukuthi aseyabhozonyelwa athathwe ngenkani. Abantu uthola bayaqashisa, ufika ngoSouth Africa uzoqasha kuyena lo muntu khona lana. So zonke lezo zinto zenzeka kunabaholi, kunabantu abanikwa iminyango ethile ukuthi bayihole, kodwa kungaphumeleli ukuthi bayenze ngendlela efanele. So siqonde lokho ke Sikhangana ukuthi
sineyinkinga zokuthi bakhona abantu babekwe ikhundleni kodwa abawenzi kahle umsebenzi wabo. Siyazi futhi ukuthi kunabantu abangalitholile ithuba abakade bengenza kangcono kakhulu benze ubulungiswa benze ubuqotho emsebenzini abasuke benikwe wona. So ngalondlela siyintsha thina kumele sibheke ukuthi uma ngabe ngelilanga sinikwe isikhundla nasesikoleni la sikhona kunabantu abangama head girls, ama head boys, kunabantu abangama prefects. Asiqalele khona lapho ukuthi sihole ngendlela efanele, senze ubulungiswa, singathi ukuthi ngoba umuntu engumngani wami ngeke ngiyibheke into errong ayenzayo ngizokufihla lokho. Kumelelana neqiniso noma ngabe kukubi okuzokwenzeka ngalo, kodwa iqiniso umele lona ungenzi ukuthi ngoba nakho umngani wami eyisihlobo sami ngeke ngithi yena kalandela iqueue uzongena ngaphambili. Ziqala lapho ke othi uyofika la phezulu sekonakela, asiqale la esikoleni. Okay, stick point. Ngibonge. Kuzokwenzakalani ngezitolo zabokufika mawukuthi sebeyahamba? Ilula nje kakhulu leyo kuthi angithi ingane yami. Izitolo phambilini bengakafiki nje zayi-own abantu base South Africa. So ngendlela yokuthi ke ama foreign nationals uma efika la akhanda of some sort uhulumeni wabo omncane. Lo hulumeni wabo omncane uoperator njengesonto. Ukuthi angeke ngazi la eStenga but ake ngenze isibonele eMhlathuze. Kuzoba nesonto elikhulu elisempangeni. Azohlangana nje onke ama Ethiopians noma ama Somalians khona. So ngesikhathi ufika wena mawuqeda nje isikole noma ungasiqedanga into ozoyenza uzodayisa esitolo sika bhuti wakho. Mhlambe after 5 years kufanele ngabe uqeda ngawe isikole, then ugraduation yakho ukuthi bekunikeze i-tuckshop. Yabona? So lo hulumeni wabo omncane ngithi ukanjani? Uthola ukuthi bafike bewufande mhlambe ba contribute 30,000 onke ama members ala. Noma kunesikhathi osukunikeziwe nawe ukuthi uzosebenza then bese ufaka lo 30,000. So okwenza ukuthi noma ngabe siyalutha isitolo sakho noma sishisiwe noma kwenzakalani bayakwazi ukuthi befake le mali siqhubeke. But umbuzo wakho ke uthi kuzokwenzakalani? Kuyi responsibility yama organization anje ngo NYDA ukuthi umuntu ofisa ukusungula ibhizinisi kodwa ama resources engenawo ekwazi ukuthi apply bemnikeza ama resources. Kuzoba khona uhlaka ngaphansi kamasipala olubizwa ngo local economic development okufanele ukuthi nifake izicelo ezimesha nalama business nalolu hlobo lebhizinisi osokufuna ukulenza. So engifisa ukuqinisekisa ukuthi uma behamba thina njengama South Africans, one, ungakwazi ukuthi nawe mawukuthi une interest yebusiness uyifande wena liqhubeke naleyo tuckshop. And uma kuwukuthi awunawo amandla ngaleso sikhathi ungakwazi ukuthi uapplyele kulabo NYDA ekade ngikhuluma ngabo. Futhi ungakwazi ukuapply through local economic development ekufande ukuze uqhubeke nokwenza lelo hlobo lebusiness okade ulenza. Kodwa ngicela nje ukuthi ungi-add mbijana kule yana ye leadership ngoba iyangithunuka kakhulu. Amalokhuzana i-youth yase South Africa is well educated. Futhi into elimaza kakhulu ilento engeke ngayisho yokuvota. Uma uvota ungayibona ungacheckanga ngemuva benza lento ekuthiwa i-cadre deployment. Uzoyibamba kahle ekuhambeni kwesikhathi. Ukuthi awunalo ulwazi lomsebenzi awukazi kube umunicipal manager. Kodwa ngokuthi usuke eqenjini engilisupportayo. Yayizwa lonto uyayibamba imandate. Ngisho kungathiwa into wrong ekuthiwa kuzofa ikhishwe 5 million ukufanda ama elections eqembu lethu. Sizokuthatha yoba imanager kulo masipala. Yabona? So iyona ke into eyenza ukuthi mhlawumbe ke kube ngazuthi asikho iscarcity kwi leadership. Into eyinkinga ilento yokuthi kuqashwana ngokwazana. Sike sabona isimanga ke. Othothi kuzoba nomasipala ozokuqashela i-foreign national.
through lento engiyishoyo cadre deployment ukhona umuntu ufundile ukuthi ngaba mhlambe operations manager but nifuna lawyer foreign national ngoba niyazi ukuthi ubaluleke ngani uloyal ngani kinina okuzokwenza ke lento ye-unemployment kubantu abasha njengoba uzubona uyafika kuma institutions amakhulu kuleader abantu bokufika mhlambe uyafika kwa education kuthiwe ena kushoda othisha bemaths where sinothisha bemaths abahleli eMaritzburg abatoyitoyayo ukuthi abawuthola umsebenzi sifike eMaritzburg kutoyiza odokotela lapha na kwa Department of Health befuna bakhala ngokungaqashiki kodwa sifica ama foreign national mawuthi uyokhipha izinyo nje elokuzaneni engwelezana so ilezo zinto angifuni ukukushiya ukuthi no higher education uyafica kulama institution of higher learning kudominate ama foreign nationals kodwa sinabantu abahlele emakhaya abanama PhDs bese kukumangaza ukuthi ilokuzana baqashaya kanjani bonke laba bantu thina njenge South Africa asishodi ngama leaders nakancane nje challenge leyo ngiyabonga nokezwakala sibonga kakhulu mhlambe ngizonikezwa yedwa ozonezelela emva kwalokho ke sesingena kwisihloko kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ke sizohamba na ingxoxo yethu kuzomele ukuze sibambisane esikhathini siphethe na kanjani ngo 2:30 ngamanye amazwi impendulo zethu nemibuzo yethu siyiqoke sithi ngoba amaphuzu amathathasele bengifisa siwaqede kahle kodwa ke ake nginikeze khona isandla esikhona lapha sanibona just to add kumntwana lo obekade ebuza indaba yokuthi kuzokwenzakala ini ngendaba yezitolo uma ngabe sizokhumbula ama tuck shop lawa abekade kudala ebizwa ngama tea room agcine esebizwa ngama general dealer kudala ubuthola ukuthi kule tuck shop le mangabe kushoniwe kuzothiwa ubaba uNtuli unikele ngokuthi emphakathini lama tuck shop lawa bekade kudala kukhona ibhuku lokubhala imndeni le ehlwempu engathathi entweni lama tuck shop ayesiza ngakuthi bebesazi isimo sekhaya nekhaya bebe nobuntu futhi ngikhumbula sisebancane umamncane ube umagcina ekhaya wathatha imali kagogo waya esitolo kaNtuli eyothenga izinto ezimnandi esitolo kaNtuli bayibamba imali abangamdayisela bakhipha ingane ezobuza ekhaya ukuthi nimthumileni ukuthi azothenga ukuthi nokuthi ngoba bebesazi isimo sasekhaya so lama tuck shop lawa ayesiza ngalokho njengamanje mawungahamba no 200 uyingane lapha kuyiPakistan lizofike lithathe imali secondly lama tuck shop lawa amanye awo ubona kuyi tuck shop ngaphambili bese kuthi khona la kwi tuck shop kudayiswa idakamizwa nokuthi uma ngabe lama tuck shop laba bantu befika ngakini awumboni efika kule tuck shop ephethe isikhwama engena ngempahla ama movement abo enzeka ngaso sonke isikhathi ebusuku so lokho kumele kukunikeze umqondo ukuthi iSouth Africa iya ngokuya iya kuphi if lezi zinto lezi ezinje siyayiyekela ngiyabonga okay asale siphethe ngalo Oh okay before siphetha bengifisa ukubuza ubhuti we-economist ukuthi usually abantu babona lento esenza as much as a waste of time so bengifisa assure ukuthi what we are fighting for is valid ngoba even though singazi ukuthi how many undocumented illegal immigrants are in the country but the fact that uMayor waseThekwini confirmed that more than 12,000 Malawians ahlela pheshewoti it's only one nationality there's another camp currently kwi-embassy yabo eThekwini there's another one in the Eastern Cape that's one nationality a day approximately 12 women are giving birth so kunalento abantu ukuthi bas invalidate ukuthi ayikho lento I wanted him to validate that ukuba khokho ama illegal immigrant do lead to unemployment no competition ama scarce resources nanokuthi ingane zingayithola isikole because uzoyibuza ukuthi lezi ingane ezingaka zifundaphi where do they get healthcare where do they get immunization so I wanted to ask to
for him to invalidate ukuthi ngempela ukuba nama illegal immigrant amangaka ezweni, even though singayazi total number kunayo impact ku economy ya South Africa. Thank you. Okay. Angibonga ithuba. Oqala nje asishayile ihlombe iorganization ekuthiwa iMarsh and Marsh. Now I yes. Okay. You know, as black people, it's very important ukuthi we history ube is subjects of history. Ungabi objects of history. Okay. Because if we objects of history, we are setshenziswa to ukwenza history. Okay. But when you are a subject of history, kusho ukuthi you are actively participating in making history. So on that side, ngifuna siyishayile ihlombe manje because lento eqalayo iactivism into ezohlezi ikhona because sesibonile ukuthi izinto ezenzekalayo. Abantu bethu bebekwazi ukusukuma bathatha izinto ezandleni zabo bangalindi ukuthi ama problems are solve ama political parties because sesibonile ukuthi akusiwa wonke nama best interests hearts of ama citizens abantu abamnyama. So on that side it's balekile kuyajabulisa. Siphinde sikhuluma indaba security njobe echazela usisi uzobe i-talk shop ngala kanti kudayisa idakamizwa. Siyayibona idakamizwa zidla lumbi. Sinezihlobo sinabangani abalela ukulala ngenxa yedakamizwa. So kulula ukwenza crime. Ngahlangana nomunye wase Nigeria khona eThekwini. Uthi kumina no understand ukuthi nathi siyayuzwa because asinawo ama fingerprints la. Kulula ukuthi mina ungidayisa idakamizwa ngoba ngizobaleka kalula. So on that part of security on that vele kuyinkinga kuyi-issue but angifuni ukuthi ngithenga amehleni uma sengikhuluma ngeeconomy ngithi kuzoba khona umehluko omkhulu kwi-economy if ama illegal immigrants ayahamba. Ngizobe ngiqamba manga because inkinga ye-economy yethu it's much deeper than immigration. Inkinga ye-economy yethu siyisusa ngo-1913 before 1913 abantu abamnyama beparticipate ku-economy meaningfully. Okay. No says abasebenzi but abantu aba-own ama-means of production because i-problem esinayo i-ownership ama-means of production ukuthi obani aba-own land obani aba-own ama-natural resources capital imali. That is our problem. Sine problem ye greed la eSouth Africa. Kunabantu abafuna ukudla bodwa. Thina ngo1913 before 1913 kwakubonakala ukuthi sidla sonke. Wasiqhamuka into ekuthiwa jealous. That's where our problem started. Kwakunento ayibizwa nge-sharecropping. Mawukuthi uyalima. Abantu abamnyama bayasebenza kulelo plaza kuzohlukanisa uhafu ya umlungu. Uhafu umuntu omnyama bedayisa beparticipate be ama commercial farmers and then kwase ukuphasa umthetho wa 1913. I-problem yethu yaqala lapho because ngalesa sikhathi lesiyasa sikwazi usisihwebe sithola imali sikwazi ukuyinakekela sikwazi ukwenza into eziningi but i-problem yaqala lapho. So ngifuna mesibuka i-problem sibe honest ukuthi i-problem isukapi. I-ownership ama means of production is skewed. Mesikhuluma nge-corruption i-corruption i-symptom ye-system enenkinga because abantu benza nje i-corruption because abakwazi uku-access ama-means of production. Wonke umuntu ufuna ukuba nalento ekuthiwa i-generational wealth ukuthi uzukulwane nesizukulwane sibe rich but kunzima uku-accessa leyo nto because kunabantu abanayo into ekuthiwa i-generational wealth. Thina nje we are mere laborers siyasebenza kuphela. So ugcina usuba nezinto ekuthiwa i-corruption ngoba umuntu ufuna ukuba rich manje ngoba akakwazi uku-access umhlaba akakwazi uku-access ama-mines akakwazi uku-accessa imali capital oqala ibhizinisi. Yiphi indlela ezobalula? Angijoin i-political party bese ngijoin i-political party ngihambe ngiyodla lapha. So mele siyibuke i-problem yethu ukuthi i-deep kangakanani. Siyabonga Somnotho, sibonga kakhulu. Kule ngxenye nje sisayixoxile ngicela ukuthi sishayele abahlonishwa bethi ilikhulu ihlombe. Bese thina sishayela abafundi basenondenisa imibuzo yenu mihle kakhulu elikhulu ihlombe. Bahlonishwa bami. Ngoba ngishilo ngicela nje ukuthi impendulo ibe yodwa. Bese ke ngaphambi ukuthi ke ngibuze umbuzo. Ngizoqala ku Mr Nyuso. Sesixoxile ngokuthi asikaze masibona lokho kwenzekayo njengamanje ngoba behamba abasemalawo mina ngimangalile bengaze ngicabanga ukuthi baningi kangaka. Ngicabanga ukuthi baningi esikubonile lokho.
Kodwa futhi sikhuluma ngeprovince yaKwaZulu Natal. Cabanga ama-province awu-9 ase-South Africa. Okay, bayahamba ke. 2, siyakhuluma indaba yokuthi indaba yama-drugs. Yokuthi ziyafa ingane zase-South Africa. Ngicabanga ukuthi asidingi nokuyidebate sithi leyo nto leyo asifuni ezweni lakithi. Futhi sithi abenza lokho noma bebambisene nama-South African abangene ejele sisho njalo. Xa siyavumelana khona kithina sona sonke thina kukhona konke lokho esikushoyo. Number 3, sesixoxile sasho uthi 32 years sekwi-democracy. Wathi uMr Nyusa siyaqhumisa kodwa uqhumisa uthi kuthatha isikhathi eside. Wathi ngalusomnotho wethu wathi amanye ama-policies esithema siwashaya avele adala lento ekuthiwa i-regression asibuyisele emumva ukunokuthi ngabe siyaqhubeka siyaphambili. Ezinye izinto ezivelile lezo much and much bakwi-ground bakutshela ngokuthi only 25% eprotecte ama-borders ase-South Africa. Ucingo ukhuluma ngo-R50 mangiwela ngiyangaphesheya khona ngizomnikeza u-R50 ngale ngapha ngaphesheya ngiyonikeza omunye u-R50. Izimo ezifishane ngizama nje ucaphuna lapha nalapha izinto esesishilo ezithinta lesimo esibhekene naso. Usomnotho wethu ubuzwe umbuzo ukuthi siyabazi ukuthi bangaki mhlambe kodwa wathi usomnotho wethu ngoba they are not documented ababhaliwe abaregistiwe asazi. Okay, ngizama nje uqoqa kafushane. Sengifisa ngizelana ke manje ngoba sengifisa singene kuyingxenye ukuthi singama South Africans ake senze i-self introspection. Ile ngxenye esibele ngifisa singene kuyona manje. Ake sibabeke eceleni ke manje. Ake sibuke thina. Ngiyangivumela lapho. Ngifisa ukubuza nje umbuzo wokuqala la uzongiphendula khona ngombuzo ngempendulo ethi nje yebo noma cha. Mr News. Kukhona sebehlalile sababona indlela abenza ngayo baphakathi kwethu. Kukhona yini njengama South Africans esingakufunda kubona? Yebo noma cha? Okay. Uthi uMr News cha. Somnotho sebehlalile kukhona nesingafunda kubona. Yebo. Okay. Much and much. Umbuzo ofanayo. Ya khona esingakufunda kubona. Okay. Okay. Njoba senzile ke balalele ekhaya iMarch and March bese kuba usomnotho wethu uthi yebo. uMr Nyuswa uthi yena cha. Ngifisa kake sibheke ke into yonke sonke sizobheka into esetshenziswa noma ngaya kuphi emhlabeni ukuthuthukisa umuntu nje, education. Ukuze abe nama skills akwazi nayo ukuthi kwi labor market compete ngethi education. Ake sibheke education system yethu sihle nje sibuyela kuyena u32 years sithi in 1994. Kuningi bafethu okuvelayo nokucacayo nge-education system yethu engifisa ukuthi sixoxe. Kuvela into ethi kunento yokuthi asinama skills adingwa yi-labor market. Amakhona adingwa imisebenzi, indawo zomsebenzi. Into ekuthiwa iyavela leyo. 2, sihlale gcizelelo kutheni thathana ama-subjects e-science, mathematics. Futhi kulesikhathi ke sekugcizelwe indaba zama-digital skills ngoba you can't run a business in this time and age without ukuthi uboniswe nala ku digital izinto ezifana nazo lezo. Kodwa futhi ke siyazi eSouth Africa kunama TVET colleges akhona ukuze kuzala abantu abafana nama artisans, abantu abasebenzisa izandla ukuze bakwazi ukuthi bazenzele imisebenzi, izinto ezifana nazo lezo. Umbuzo wamulana ke angithi singama South Africans siyayibuka manje. Futhi ngicabanga ukuthi ngale question sesizama ukuthi sibheke phambili manje la sifuna ukuya khona. Ngifisa ukuthi ngibuze i-question ethi Mr Nyuswa. Ngabe izikole zethu nama universities ethu afeyila phi uma efeyila noma ngibuze ngokuthi ayafeyila yini ukuthi asilungiselele for labor market? Kwakukhona i-guidance ezikoleni iqala lesibizwa nge-LO, i-life orientation. So enye izinto ezazusizo lapho ukuthi wawukade ukwazi ukuthi ucijeke ngokuthi mawuphuma uzokwenzani. Kwakukhona izifundo ezithiwa ezolimo, i-agriculture, engasekho njengoba yekade ikhona manje. Abantu bangenela mhlambe bayokwenza izinto ezithinta ezenkolo, mhlambe benze izinto ezithile kodwa ezingezubasiza kangako. Njengoba sibheka nje ngikuye kungiphathe kabuhlungu mangibona
ingane zigraduate kube nomcimbi ukuthi umuntu uphasile usene degree kuyajatshulwa ngeweekend ngomsombuluko uzobe hleze ekhaya ijazi uselibekile kade kuhle kujatshulwa kanje ngenxa ukuthi into akade yenza uwenze mhlambe iBachelor of Theology iBA banibani engezudingeka kangako mangabe esengalena esefuna umsebenzi sinaleyo nkinga ke kakhulu ukuthi education befanele ukuthi igcizelele ukuthi kuqale kufakwe izifundo ezizokwazi ukuthi uma usuphuma usiyofuna umsebenzi kube yiyona lento kade uyenza kumele futhi ke nawo amakhona bekhona mangabe ungathatha nje kubo Mozambique uthi efunde eqale high school usefundela ikhono ayophuma nalo ka matric ufunda usana 10 usiyakwazi ukukhanda cellphone usiyakwazi ukubeka istin thina sifuna ukuthi size siqede nya bese siyaqala ke siyofundela umsebenzi mhlambe singakwazi ukuthola ipractical information abayitholile bona besafunda so ngalondlela education system yethu kufanele ukuthi iyenze iresearch iqala ukuthi yini efunakalayo ngaphandle bese kuba ukuthi okwenziwa esikoleni kube yinto ehambisana nento efunakala ngaphandle ngoba sikhiqize abantu abangizuba usizo lalutho abangizumumathwa ilabor market ngaphandle abantu abazohlala bebelindile iyona into esilimaza kakhulu othisha banawo amakhono okufundisa kodwa nabo futhi abakhona othisha kunothisha sishoda ngabo ekumele basifundise into ezithinta ubuchwepheshe nabo futhi bezifundisa into ezithinta ini agriculture university angithathe yaKwaZulu Natal inkulu idepartment mawubheka abantu abakhona akusibona abaseningizimu Afrika abafundi agriculture ngike ngabona nje umfundi ofunda ngokutshala iwatermelon uze wenza ubudokotela ngewatermelon eyisusa enhlamvini kuze kuzoba inhlobo zazo nokuthi zenza nani abafundi bangaphandle abakithi balaphana ko theology abakithi benzo BA benzo bani so kumele sibuyise amakhono thina qobo lwethu khona sokwazi ukuthi maqeda usaqeda uthena ungakayi university kodwa kube sekukhona osukwazi ukuthi uzenzele khona. Siyabonga Mr Nyusa. Ngithanda ukuya kusomnotho ngihamba wona kulo line lo. Somnotho ngizokubuza umbuzo la. Lo mbuzo uphinda uzalwe into engiye ngayibona ku status sami ska WhatsApp. Lapha ya kwi caption lo ebengibuka kuyena ufake i-emoji yomuntu odindisililo yabo le emoji yomuntu ungathi khali inyembezi ezinzima kabi. Kodwa iveza number 1 ifika iveze uyabona ukuthi ingane icishe zama Koreans kodwa nje lamazwe lawa ase Asia bese same video bese iveza ama South Africans lapha eAsia ubona izingane ezincane ezibhizi zenza umsebenzi wezandla obona ukuthi lento mekhula eyenzile lento eyiqale manje izomenza usoma business noma somebody wakusasa yazi ivideo ingxenye esibili bivezana ivideo biveza ama South African ingane zakithi efama uniform njengalabantwana basenondinisa babe dance bona leyo video leyo manje yayisizala ki question ethi ngabe lento ye entrepreneurship somnotho must it be a compulsory subject isifundo kufanele sifunde wona wonke umuntu lesi ngoba kunento ethi masithi sifundani kwabokhamba ngoba sithi abahambe kunento ethi baneso lokubona ibusiness opportunity bayivuse lathi nebe singayiboni khona ngifisa ukuzwa lapho thini ngizothanda ukuhluka uyazi mesichaza economic development economic growth economic development yes part of economic development people must be happy angikhondona into yokudansa but asifuni ukwakha abantu abayimachine la sifuna ukwakha ama human beings anama emotions abawazi ukuexpress on the same bread ngifisa ukufazela ubaba ngala on the same bread iyouth ethu ayi-equipa ngama skills ngempela ewadingayo noma ngathiwa iyazama unika ama skills kodwa kunama yazi ave kulula ukusolve ama problems sometimes mawuhluleka ukuimagine you just copy and paste ngizokwenza isibonelo nje eGermany kune dual vocational system lapha ya esontweni uzokwenza upractically sengikhohle ngeinamba but izinsuku ziyahluka mhlawumbe 2 days uyafunda theory lezi insuku ezu3 uyenza emsebenzini kulama TVET akhona so uyabona ukuthi isystem leya iyasebenza lo system
into nje ongawuthi ucopy and paste uimplement la South Africa ungasolve ama problems amaningi. Yes. Ngokuthi umuntu azayo oqeda TVET uqeda nje akanawo ama skill njengoba bechaza. Okwesibili ungixolele ndonga makuthi umbuzo wakho mhlawumbe anguphenduli ngicela sengishona le. Okwesibili ama institutions emele aregulate ngoba into eyenzakala la South Africa sidayisa i-education iyadayiswa indlela yokwenza imali even though uyibulala society kanti inhloso ngqandi yama university yama TVET is to solve ama problems e society akugona ukwenza imali ngokanye uprofita ngesociety but ukusolve ama problems e society. So wena mongabe uzokhiqiza izitifiketi eziningi ezi useless usuku umosha society ngoba phela wena nje wadu babechaza uidentify problem yokuthi ikuphi iproblem e society and then offer ama skills adingakalayo kwi society. Ndonga ungixolele ngicela umbuzo wakho vele ngawukhohle. Ngikhuluma ngendaba ukuthi i-entrepreneurship fanele be compulsory na. Ngicela ukuyikhuluma lento entrepreneurship because ibaluleke kakhulu. Uza kwethu kwakhuluma nge-tender system. Ake i-tender system into existayo. Akuyona abantu abamnyama kuphela. Inkampani ezinkulu zabantu abelungu ziyawathola ama-tender. But akubuka umehluko kube mhlambe bantu bebeyithola entrepreneurship esikoleni mhlawumbe ngabe behave differently ngoba ake senze isibonelo nje nangu usomathende siyamaza endaweni unama billions. Yes. But nayi problem ebakhona la between usomathenda wethu nosomathenda wama-Africana because ama-Africana waba khona into ekuthiwa i-affirmative action now to catch up umangisi. Yes. So njengoba nathi kunama-affirmative action afana no-BEE ukuze sikwazi ukukatch up but umehluko between thina nabo nanku bona into abayenza imali uma ngabe beyithola badiversifya kwakhiwa ama products akekho ukuthi umuntu uzodependela nje kumathenda kahulumeni kuphela but baqala ama products amaningi aqalwa yibona izinto oyithenga ekhaya oyidingayo so awethuka shaya lapho mhlawumbe kuba entrepreneurship bi-comparison ezikoleni mhlawumbe buzothi usuthola amathenda usunayo imali instead usucabanga ukuthenga imoto eziningi uvele wakhe products ngoba ukwakhe products you are creating ama job opportunities so sinenkinga yokushoda ama-entrepreneurs azokwazi ukusakhela ama-products njengoba sibona u-Akhwili because yila kwenzeka khona umsebenzi la kwi-manufacturing. So if ama-entrepreneurs ethu benza leyo nto ukuthi mase senemali emaningi aqala i-products yokuwasha insipho yokuwasha chocolate Ultraman whatever product ezokwazi ukcreate ama-job opportunities instead ukuthi urely ukuthi uzohlezi uapplyela ukuthi uthole itender udle imali ngohulumeni. So entrepreneurship is very vital. Thanks for siyabonga kakhulu kusomnotho wethu. Umbuzo wami engiqondise kwi-March and March bese sesiya ngasephetheni. Sibheka indaba yama institutions kodwa sihlanganisa futhi ne workplace noma ama skills adinga workplace. Mhlawumbe manibuka njenge-March and March singenzana ukuthi these two zikwazi ukusebenzisana. Ake ngithi i-education ishapewe ama needs akhona kwi-labor market. How can we make the two baculicule lodwa? Ngiyabonga lo mbuzo ungenza ngingayisoli kule nto engithe yebo khona esikufundayo kuma foreign nationals. Cishe wayisola kade ungakazibuza. Ungenza ngingayisoli. Kule nkinga ke eyasiqala 32 years ago. Isasitshela ukuthi i-education system yethu eSouth Africa ayikakasizi kakhulu. Okay. Looking at i-curriculum esinayo kuze kube manje. Le curriculum eshintsha njalo mhlawumbe after 10 years. Singasukela mhlawumbe kwi-OBE size kwi NCS size sifike ku CAPS njengamanje njoba sina 30 years shu njengamanje mangaki lama decades awu 3 sesibe nama curriculum awu 3 so now ngifuna ukuveza ukuthi isitshela ukuthi mhlawumbe nama politicians ethu kwi-administration yawo awekho abekho sure ngento abenzayo u-trial and test nokuthi ngabe kuyasilungela lokho behambe bebuke kwenye indawo ngabe kuyasilungela lokho yebo lento leyo so
ebese ke ngifuna ukuveza ukuthi mhlawumbe lento yama skills ukuze bekwazi ukuthi si develop ama entrepreneurs asezingeni elikahle ngesingami ngithi ukube sibuka nakula amanye amazwe angaphandle ukuthi from primary school yabo mhlambe kwa grade 5 ngesikhathi sifunda ama measurements kwi mathematics usuyakwazi umeasure into ekhona nansi aluminium la usika iwindi le aluminium la se toilet uyalikhanda uyaliqeda liyavuleka liyavaleka okusho ukuthi uthi ufika kwa grade 9 noma isikole kungathiwa kuzophuma isitifiketi sokuthi hayi no wena uright ngokwama skills usungahamba uye kwi workplace ngobani na mhlambe ngokwama skills wena uright kodwa ngapha kwi theory awukho right kodwa bese kuthi laba aba good kwi theory abazogcina sebeba othisha noma beba abameli in future nabanye othola ukuthi bazoqhubeka ke bona but ebeqhubeka lo ogood kuma skills it's where la esekuzofika khona umfowethu njoba kadesha ukuthi mhlambe lapha nosiyakwazi ukuqala i product from the scratch ezeyiqede kodwa uno grade 9 ngokwe qualification so ngifuna ukuveza ukuthi ama foreign nationals uthola ukuthi omunye ufika ngisho la eSouth Africa engazi lutho but because ngale into ilento ama skills bafundisiwe ukuthi siyafundisana ufunda komunye uzofike ekuthenini usuyakwazi ukwenza iproduct uyiqede singabala ke njengokukhanda ama butler guard lento yebricklaying mhlambe kungaba ukwenza iroof othola ukuthi umuntu into ayaziyo ilento yama numbers ama measurements then usekwazi ngisho ukwenza iroof lena obona ukuthi iyadula wena so ubuyela kuleli iphuzu lokuthi ilokho othi kuhle esikufundile kubona yes esikufundile kubona and I wish i-education system yethu ibingasilekelela ekuthenini ama skills eqale from primary schools uyabona ama whites kulento ye-agriculture umntwana from the age of 5 years useyazi ukuthi isizini yokutshala umoba ile inoma yokutshala ama-aphula ile so uyethi uma esefika mhlawumbe mayeseqeda esikoleni useya e-university noma e-TVET college usuke seya lapho ukuze ethole ini i-qualification but i-knowledge ama-skills use-right ngakho konke lokho yonke into ngapha engakwazi ukukwenzela without i-certificate ngoba abanye bayakwenza vele ngaphandle kwama certificates ukuze kube khona into okuthiwa ngesikhathi bengafunda abantwana uyi-African lo uyi-white kodwa khona lento ekuthiwa i-recognition of prior learning othola ukuthi uzobona lo from ama-whites ozothola ukuthi yena usheshe izinto ziyamlungele noma kube ngathi uphasa kangcono noma kunezifundo ezinye azongayibhali it's because une portfolio vele azoke isubmit laphana then ebese eya qualify ngifisa ukuthi siye la ngizokwenza into ehlukile futhi ngizobuza abantwana ngicela kwi roaming ngizoyikhombela ke njengamanje udinga uphama isandla ngiyakuloya nangiloya yes ngifisa ukumbuza nje yena ukuthi usuyazi ukuthi ufundelana yebo usunqumile yebo yini le ufisa ukuyenza bengifisa ukwenza teaching yebo okay kodwa ngifuna umbuza uyasiqonda lesimo esikhona sothisha njengamanje yebo ngiyasiqonda kodwa sami ekutheni uthanda teaching yebo okay angikususe kulokho kodwa ngiyaqonda ngiyajabula uma uqonda ukuthi kwenzekani kwi teaching njengamanje ngifisa ukubuya ngicela ungiyele kuloyo lapha ngasemnyango igama sesiyanda Mathaba usunqumile usuyazi ufundelana yeah so thingy engineering yeah okay computer engineering to be more specific okay computer engineering okay yeah. Do you think are there opportunities for that? Yes. Have you done your research? Yes. So you sure? Yes. Okay. Wena usuyazi ufundela? Yes. Okay. Ufundela ba isocha. Kuba isocha? Yes. Okay. Angazi mangakanana amathuba emasosheni bafethu. Akhona. Na Okay.
Lungile. Kule agency le okuthiwa ishosholoza May eseThekwini. Okay. They help lapho even nalabo abasuke befuna ukudriver amabhanoyi nje amasosha nezinye izinto eziningi. Ishosholoza May isemtateni. Okay. Igama le agency. Thank you for that contribution. Kungasiza mhlambe kusazoba khona sekuzoba khona nokuxhumana ukumlekelela nje umxhumanisa nalabo abakhona lapho umntwana. Ngifisa siphethe manje. It's 21 minutes past 2 ukuze ngalo half past sibe siqedile. So soba nenkulumo nje emfishane zokugcina. Ngifisa nje la kwi team yethu yabahlonishwa ngama seconds ambalwa. Uma bengathiwa sithi umongameli namhlanje. Awushintshe nje into eyodwa. Kodwa ezoba nomthelela ukwenza isimo sebengcono eSouth Africa. Just one thing. Ngiyazi ungayibeka zibe ningi. Okodwa ongathi yabona mangakithiwa kunyakazile lokho umehluko singawubona. Much and much. Ukuthi nje ngivale ama borders kube strict kakhulu kuma borders nje ase South Africa ngaqinisa kakhulu lapho njoba usushile ukuthi kuningi lokho ngabe kuzonyusa amathuba omsebenzi economy kanjalo abantu bazokwazi ukwenza ama business ngingabala nje kube kuningi so but qina kwama borders yona into engenza wavala usuthi abahambe sebehambile. Yes into ehamba phambili ukuthi uqale lisefu ulwandle. Okay. Abahambe bonke ama undocumented foreigners abahambe nje then ebese siyaqala ke siqinisa ama borders lo 75% sekufanele ukuthi uqala ube nodonga manje. Okay, ngiyabonga. Somnotho ngicela ukukhulume nje ngosomnotho. Economic policies iple policyemasingathi ucawuni masingathi siyayinyakazisa khona engakuvula. Oqala nje iningi imali la South Africa bela sikusho nje lokho imali iningi imali Okay, yes. Le mali le ake sibonela ngemali o350 ngingayithatha leyo mali ngiqala into ebizwa ngama small scale farming because i problem iqala lapha emakhaya. Once wa solve ububha emakhaya i-economy will kickstart, manufacturing izoqala izokwenza into ekuthiwa i-multiplier. So i-policy le esebenzile for instance eChina la kunama millions of people but basebenzisa leyo policy uqala nje development yakhona. I-policy esebenzile eVietnam redistribute land because that's where our problem started. Redistribute land. So unobufakazi bokuthi le policy isebenza. Nginobufakazi ukuthi i-policy unika abantu thatha le mali le uqala ama startup unika abantu ama startup ubanika imbewu ubanike noma imbuzi ezo2 ubanike izinkukhu uzobona mase ubuvula ama markets uthi into abayidayisayo babe nendawo yokudayisa umkhiqizo wesurplus uzoyibona i-economy izobhuma kanjani uyiqale nje lapha emakhaya akungabi khona isidingo se-urbanization abantu baye emadolobheni la amathuba omsebenzi engekho so yona into engingayenza mina into engiqala ngayo ngingaqala nje i-development lapha emakhaya with small scale farming because i-policy esebenzile abantu ama millions eChina yabasebenzela abantu ama millions eVietnam. Ngiyabonga. Mr Nyuswa wena ucizelele indaba yokufeyila kwe-leadership. Yes. Awukhulume siza ukuthi sikwenze leader namhlanje i-president ungasenzana. Ngingaqale ngikhipha upresident okhona into engigcizelela kakhulu ubuholi kufanele sibe nobuholi obuqotho hayi ubuholi obuhlala ebusikazo ukuphuma ubuholi obuhlala ebusurvivor izembe ubuholi obuzoma beqotho ubuholi obuzokwenza ukuthi ngisho neprovince esikuyona singabi neprovince ehlale nohulumeni okwe ICU ukuthi ungenze kuphume ngoba zonke lezi zinto itshengisa ukuthi amaqembu nawo uqobo lwawo ubuholi abukho ngabe sinobuholi obuqotho obuzokwenza ukuthi kungabikho ukuhlale simincile singazi ukuthi sisazovuka senaweni uhulumeni kusasa ileyo nto nje mina ebalekile ngabe nobuholo ongathi noma kukhona imali siyazi ukuthi izoya la kufanele ukuthi iye khona ubuholo obuqotho buzokwazi ukuthi benze kube kanjalo ubuholo buzokwazi ukuthi yini edingwa izingane esikoleni yini ezodingakala uma ngabe ingane seziyoqashwa zonke izinto zilele ebuholini obuqotho nobaziyo ukuthi kumele kwenziweni nobuholi obuzolihlonishwa amazwe onke okuzokwenza ukuthi nomnotho wethu uhlonipheke
kulo lonke izwe nasemhlabeni wonke jikelele kungabikho ungabaza ngopholo isuke sinabo. Siyabonga kakhulu kusomnotho, ngiyabonga kwi-March and March nabafundi basenondenisa sibaphe likhulu ihlombe. Asibonge ukubambisana komsakazo iRadio Khwezi kanjalo neLithuli Museum namhlanje ukuthi sibe nengxoxo enhle kangaka. Sibonge kwi-March and March, siyabonga kakhulu. Sibonge kusomnotho wethu, siyajabula ku-Mr News, siyajabula kakhulu ukubambisana nakwena mlaleli dusekhaya kubamba iqhaza ngendlebe yakho ukuthi ulalele. Asibonge kakhulu. Sifisa ukuthi iNingizimu Afrika ibe yizwe elingcono eliqhubeka le phambili. Asifuni ingane zaseNingizimu Afrika zibulawa ama-drugs. Siyafisa abantu basebenze South Africa, siyafisa abantu sebefundile bakwazi ukuthi bathole amathuba omsebenzi. Kodwa ngenxa ukuthi sinevakashi zethu kayikwazi ukuphuma phela se-studio la zingenzanga lutho, khona bazosenzela konake abantwana basenondenisa. Kodwa sishayele sonke ke likhulu ihlombe. Sinasilwela amalungelo ethu, sinasilwela amalungelo.